bathi inkunzi yesende. Yeah, bafana inkunzi yesende mfowethu. Yeah, Ukraine bafana. Hayi ngekumoja bafu ngezwe kwenza Yabona ikhamba. ukuthi ukuyoshaya ipump masele ivuvukele yafa. Hayi mfethu uyalazi udaba into zakhona lezi. Nazo. Yeah, mfethu, I welcome you to the show. Now uyayazi it's why you started podcast. Yeah. The second time we here, the last time we ghost boy lapha move. Bengihleli lapha eBig City ngibuka umfana wami la. Yeah. uAndrew Tesa semzansi upresident. Ngangithi nami ngiyazama ukukuziba kokhona kuma comment owakucela athi hayi cela silandele umJ. Yeah. So sengimlandile ke manje kumJ usekanje. So nje mfethu ngicela usintroduce kusakahle ubani. I know ukuthi abantu bayakwazi ama followers akhe ayakwazi. But all right. Yeah. Mina bafethu igama lami ngumJ Jala sinkunzana yesende. Inja ingane eyibhotela sex umhlaba wonke. Basha. Umfowethu owathi mayefika la emhlabeni wafika waba example yokuthi yini inhlanhla kahle. Yini isibusiso kahle umsebenzi wasemhlabeni. Yeah mfowethu mina igama lami mfethu ngumJ bafethu imina lo mfethu upresident ahlale njalo ngasonke isikhathi emmemeza lapha behind cameraman kapresident umJ. But mina kuyipage lami mfethu nguJakalase username yami inkunzi yesende. Okay. Yeah inkunzi yesende so nje ilawo nje amagama angazi akukho la ngishiya khona mfethu ngumJ nje uJabulani. Yeah uJabulani. Sure. Yeah mfowethu Gumede. Oh yeah mfowethu Gumede. Yeah yilowo nje bafu. Awusab. Leli igama eqine kangaka inkunzi yesende qhamuka kahle. Inkunzi yesende Brahma ngifuluqama manga yabo. Yeah. Into eyaqhamuka nje kumina ngaphakathi ngeke ngithi mina mfethu ngifana naye uBraham mfethu lo president owanikwa abantu ukuthi angeke Braham washaya kakhulu amaqiniso ongcono ukuthi sikunika igama ekuthiwa upresident wamaqiniso. Mina inkunzi yesende mfethu into yangifikela mina ngaphakathi yabo. Sure. Ngathi ngiyalithanda leli gama likhuluma nami ngoba malithi inkunzi yesende into esuke ngizama ukisho namfethu njengoba liqineka ngawo because mina if I look at isende I look at it as something like balls in English angithi ama balls. So umuntu osuke nama balls a strong yabo inkunzi yesende yabo umjida nje mfethu brutal umjida nje mfethu ongancethezi mfethu ongeke mfethu ngilenge ngicucuza mfethu mina ngiyindoda nje straight direct so ingakho ngalithanda le igama elithi inkunzi yesende because likunika kangcono ipicture ukuthi ulindeleni mina ngumjida nje ongeke abe nalo ukuthi ngizoleke ikuncenga manje sesishonele nale ngizohlala nje mfethu ephuzwini mo ukuthi nje fuck mo ukuthi siyahambisana so nje mfethu ngiyinkunzi yesende angidlali angicucuzi straight to the point ayikho lento okuncethela hayi ngefethu akukho ukuwaste isikhathi manje lesidrayi ibhasi kanjani naye uBraham nje lo sibuye sikuxabanele lo nawe seze wamukele ukuthi hayi uMJ indoda engadlali yabona uMJ indoda ebrutal ilento ayishoyo nje so ngile ndoda kanjalo nje bafa akukho kuye engakusho it's a matter of boldness nje mfethu encourage ukuthi okay aliqine nje isende because imessage yami ngalo isikhathi esiningi yabo because isikhathi esiningi mina mangikhuluma namfethu if ngikhuluma nabantu most of the cases abantu mina imessage yami esuke directed kubona most of the cases amajita yabo because ngumjita ngiyakwazi ukuba umjita ngiyazi experience oba umjita so isikhathi esiningi angithandi ukuthi ngi-include kakhulu amathekeni ezintweni eziningi efa mhlawumbe ngizowakhulumela because angwa-understand as much as kukhona engik-understand ngawo but angi-understand iy'mpilo zabo as an experience because mina ngile mail engiyiyona ngile bhinge ey'mail yabo I was born a male so ama-struggles amajita ngiyawa-understanda so kulula ukuthi uma ngikhuluma with ama-out kusheshe kufike lapho because nami ngumjita ngiphila vele ngumjita nje yabo sizi sitabane u-out nje ophelele sure so kulula nje mfethu ukuthi okay straight to the point with amajita so before ube inkunzi yesende ku-social media ube umuntu before ekade singamazi ube umuntu kanjani kade ukhula kahle le character le it's something oyidevelope uzukhula noma into nje oyiyona into oyiyona kahle inkunzi ibiyubani before izibe inkunzi
ngingasho ngithi ubukhunzi mfethu into engakade ngaqala ukuba yona ukuthi ezinye izinto phela mfethu zisuke zilinda isikhathi esithile ukuze expose yabo. Sure. Khona omunye umfethu wami sasiye sakhuluma naye sizwana naye siyena sinoba for lo president yabo. Umfethu ekuthiwa uHlengo yabo. So wayekade sitshela nje naye ukuthi yazi madoda mangihlaziya kahle ngibhekisisa kahle ngempela ayikho into entsha as much as ezinye izinto ezikhamba isikhathi zenzeka kuba khona umehluko uexposeka kuzona kuvela ezinye izinto ngama quality ngomuntu osuke uyena nangepersonality yakho but mase uthatha ukubhekisa kahle ngaqala ukuba lo muntu angeke ngithi lento engiyiqala izolo noma mhlawumbe into engiyiqale namhlanje noma ngiyiqale nini but lento engiyona into ekade ngaqala ukuba yona yabo. So nje mina mfethu kade ngaqala ukuba inkunzi yesende ngoba mangikhumbula kahle sengireflecta back into my past noma ngeke ngithi ngase ngumjito osenale courage asenawo manje noma senginale sibinde senginaso manje but ye before ngangilo mjito vele okhulumayo yabo isikhathi esiningi neolede lezi ekhaya ethi ejabulani ngingane engahloniphi yabo uvela ukhulume nje nabantu abadala isidomngane because izinto mfethu mazinjalo zinje yabo and mina mfethu isikhathi esiningi ngizama ukuthi mhlawumbe ngiyayifihla into ngizama ukuthi ngiyimbathise bana ngizama uba umuntu yabo uthi nami phela mfethu yabo abantu akumele ubalimaze imizwa kumele ubacabangele at the end of the day ngiyahluleka yabo ngicina lo muntu ngimtshela nje iqiniso linjalo ibrutal linjalo yabo nala madoda azakhala ngelili lathi wayengeke ndoda ayingeke ubrutal kakhulu bra wami ayingeke hayi umjito brutal kanje yazi mfethu sikhuluma namathekeni sithi yazama ukuthi izinto sithi ukuyibeka siyibeka but le ndoda nje ibrutal yabo nami ngaze ngangabaza because khona iconversation saba nawo no Bram because sihlale sihlazini most of the cases nje wayichazile la before yabo impilo yethu nje bafethu ukuhlaziya nje bafethu iphilosophy siyayithanda ipain imfezi ne self improvement siyayithanda sabantu ngasonke isikhathi nje wazi mawuhleli nathi akeke mfethu silesilanda mfethu indaba mfethu esingasisi indawo yonke into mfethu esikhulumayo ihlala isibhekisa somewhere because siyafisa nathi ukuthi siyibone sabantu abangcono in a long future sibe nathi amadoda esowazi masiyibuka nje bafethu sisho ukuthi okay hayi mfethu ngiyayiqhenya ngami yabo impilo yami ayizange ibe waste yabo ngiyayibona ukuthi emhlabeni yini engangiyifikele ngiyayibona emhlabeni into engiyenzile ngiyabona ukuthi okahle kahle impilo yami inesizathu angibanga umuntu onguquqaba nje o-useless ovela wa-exista nje emhlabeni yabo so amajida nje mfethu abe nawo ukukhathi ayingeke ndoda ubrutal yabo saye saba nale conversation ngihlale ngiyiphikisa lento ngoba mina ngumjida isikhathi esiningi nje yabo ongavele nje athatha into yabo isikhathi esiningi nje into nje before nje size sifike kwi-conclusion siyinto ethile ngiyagoloza yabo ngeyindoda egolozayo nje bafa yabo siyaphikisana nje even namhlanje la ekuseni nale ndoda kade siphikisana bawusifica siphikisana sije amadoda azoshaya futhi ngempela ngoba ngempela mase siphikisana ngempela sesiphikisana yayibona ngoba manje sifuna ukufika ekuthenini into sifike kuyona ingqikithi yayo ukuthi kahle kahle lento inje yabo and nabo ubufakazi and nayo into eyiclear nje evidence ukuthi okay kukanje nje mfethu lento iqondile istraight nje yabo so amajita enalo okukhala uthi ayingendo to brutal mele uthi ukuqoqa ulimi lakho zonke lezo zinto yabo bese ngiyabatshela ngibuza mthi ayinge bafethu mina mhlawumbe ngidalwe kanje ngempela because isikhathi ningi noma ngizama ukuqoqa ulimi ngathi manje sengizama ukuacta noma sambe sengizama ukuzenza umuntu engingesiyona ngathi ngifeel more alive I feel more of myself when ngikhululekile nje yabo straightforward yabo wena mhlawumbe uzongakuphethe ukuthi brutality noma yini but mina this is where ispirit sami is finding nourishment nejoy khona ukuthi okay ngikhululekile yabo I'm just fully myself I at my comfort zone amagama ngiwaplana ayaphumela emlomeni manje mase ngizama ukuthi manje ngizama ukuthi mhlawumbe nami ngibe umuntu odecent ngiyezwe ukuthi ayingeke sengiyaqala manje ngiba awkward manje yabo nami sengibe umuntu engizizwa kahle ukuthi okay hayi ngizakujabulela ukuba lo muntu sengiyafake kahle yebo lonto so kwayinto kanjalo ke nje mfethu so nje mfethu inkunzi yesende ngisasho namanje mfethu kade ngaba yona bra wami into kade ngaba yona le already liyakwazi lokho abantu basekhaya bayakwazi lokho abaye ba ama victims ebrutality yami yabo because baningi nje nasekhaya khona ivideo engayenza nje engangikade ngikhuluma ngithi mina ade ngisanda kuyifaka Facebook yabo engisho kahle ukuthi khona abantu abadala engibalalele yabo so ngikhuluma lapha ngithi khona abantu abadala engibalalele khona abantu engibabuya ekhaya njengomalume wami yabo ngamtshela nje direct ukuthi hayi isilima nje ngeke ngikulalele mina yayibona futhi hayi mhlawumbe ngizole ngimqambe lamanga mhlawumbe ngile ngiyohleba kweoledi cha ngambuka emehlweni ngamtshela bra wami impilo ephilayo mina kule ngakwazi kusukela ngemncane wena nje umuntu ofika usabashana kuthina
ufike uzosicela imali yabo awakazi usiphe lutho kodwa bese abashana as much as ngingasiyona expectation but nawe ngazi ukuthi mawumuntu esuke simbona nomuntu omdala ekhaya ungafika ube leyo example ukuthi okay yazi siyafisa ukufana nomalume usibanibani yazi mayifika la ekhaya ufike ephethe izinto nathi uyasinspire ukuthi masikhula nathi sovama ukuthi sibe labo bantu abazothi mabefika ekhaya befike bephethe manje wena iexample osinyawo niyabheda njalo uma ufika la ufika uyacela ufika uthatha izinto yayibo lonto you see kukhona nomunye usisi wakhe omncane kunaye yabo oyekade ehlala le phezulu ehlala nengane manje lo mjida mayefika ufika adle nokudla kwalezo izingane yabo lezi izingane nabo baba ziphilela ngayaqola yabo afika azodla lokudla mase kuphelile ukudla usiyahamba kodwa lo mjidi uyasebenza mdala yabo so kwasho ukuthi kunomcimbi ekhaya wona mfethu uzosuka mfethu lo mfethu lo angicele ngazi ngangiphetheni yabo ngani noma sasiphuza noma sasisebenzisana yabo engacontribute for khona wathi uyangicela yabo engezwe ngibasela lento yabo ayengavela ngamtshela athi bra wabona isibotho wena hayibo lonto wena nje mfethu isibotho hayibo lonto le ngakwazi mina akakazi ucontribute lutho empilweni yami hayibo lonto lento efuna kumina ngayo uzuyithola hayibo lonto akakazi ube example yomuntu omdala esokwazi simbuze sithi hayi sine uncle sikuhlonipha yabo mina nje wangikhuluma nawe ngalendlela manje ngoba uyakudeserve ukuthi ngikhulume nawe ngalendlela we deserve respect yami because abantu namfethu banalento ukuthi ngwana ngimdala yabo ngizovele ngihlonishwe nje hayibo lonto ngizovele ngihlonishwe nje umuntu alindele ukuthi uzomkhothamela yabo because mina ngiyakuhlukanisa bafu khona lento ekuthiwa ubuntu sure mangikhuluma ngobuntu khona lento egenuine yabo mangihlangana nawe hayi bafu njani ngiyaphileka mfowethu hayibo lonto hayi that is ubuntu for me ngumuntu vele njalo kona wonke umuntu angivele ngithatha abantu isinomo kanjani angivele ngithatha abantu kancane yabo but if mina sengikubeka le category ukuthi manje ngiyakurespect sekukhona into ethile kumele ngikuadmire ngayo yabo sekukhona into ethile sekuzomela ngiyibone ngisho ukuthi yazi ngihlanganela nabantu abaningi yabo but mangihlangana le ndoda ekuthiwa uLindo yabo ngiyamvuma lo mfethu ngiyasho ukuthi okay lo mjidi indoda yabo lo mjidi uyayithola irespect yami because uyayideserve njengayo president yabo angikazi ngangigabaza le ngamazi as much as ngingeke ngithi si perfect isabantu nawe unenkinga zakhe njengoba nami nginenkinga zami but umjidi engathi nje mangiqala ukuhlangana naye ngeze ukuthi hayi le ndoda ngiyayithanda umoya wayo as much as engeke ngithi mhlawumbe usewumuntu othile noma kanjani kanjani but nje ngiyamhlonipha nje umfethu engibona ukuthi hayi kuzophileka nale ndoda because indoda nje engiyibona ukuthi hayi indoda ephilayo yabo ngiyarespect le ndoda kuyenzeka seniphila isikhathi eside ndawonye right mfethu sesiphila isikhathi eside no president noma singeside ngaleyo ndlela but upresident kubola bonke abantu engizwane nabo nawo bonke abangane ngibe nabo sure uyena best friend wami engisaphile naye isikhathi eside sathola lokudlula labo bonke mawucabanga yini enza lokho okay besides the mindset ukumentionile ukuthi even ngisho olet lakho lithi you are too brutal you are too straightforward no president nawe wakumention lokho kade usho enkulumeni yakho ukuthi imfowethu uvela into uyibeke njengoba kanjalo yabo what made you ukuthi mhlambe ugcine somngane for isikhathi eside no president more than abanye abantu abaningi because omunye umuntu uzothi le ndoda le vele isikhulume noma isinoms well iyachaza ngithini ngizoqala nje ngiqale la yabo mina nje bafo go out omncane yabo lo in most of the cases abantu isikhathi esiningi engikwazile ukuthi empilweni yami ngifaka ama relationship nabo ngize ngiconnect nabo abantu abadala kunami njengo president njengoba usibona manje usibona siyigora usungadidiseke usibona endleleni but upresident mina ngishiya about 5 to 6 years I think it's 5 years now nisebancane yabonakala mina nje mfethu ngiyithi okay yabo uBram imdala kunami yayibona but angimsabi ngoba uyazi naye ukuthi hayi bese ingenile ikuzi yase ingenile ayibona yonto ingenile yabo ngimsaba akusho lokugabe wakanjani but la uyazi ukuthi hayi uyitwala la kubina ayibona yonto so ibili ikuzi yabo lonto so ngizoqala lapho nje mfethu kanti mina ngiconnect abantu abadala because ngumjida vethu engingasho ukuthi ngibe angazi abanye bathi siphiwe abanye bathi inhlanhla abanye bathini yabo ngibe umuntu onesiphiwo sokuthi izinto eziningi ngisheshe ngikwazi ukuyiabsorb yabo ngoba bengiyimole zoyishanisa noma ngihleli nabantu abadala kulula ukuthi mina ngithola icommunication nomuntu omdala understandane modern umuntu omncane yabo because abantu abaningi abawonta ngabami most of the cases
bekwabantu engisho noma ngihleli nabo ngiyabhoreka yabo ngi-enjoy ukuba nabo because isikhathi esiningi bakhuluma ngezinto ezimeaningless yayibona lona bakhuluma ngezinto ezimeaningless engasisi indawo but mina always in my mind angihleki nalo ukuthi hayi there's something out there. Yeah. You know, there's something better I can become, there's something better I could achieve with my life. Angikwazi ngaso sonke isikhathi ukuthi njalo uma ngihleli sikhuluma ngeintombi nje wajwayele ukuyixhela lezi zinto zokukhuluma ngeintombi yabo sikhuluma ngayabhola manje yabo zonke lezi zinto lezi engasisi indawo empilweni yayibona. So ngizobuyela ke kulombuzo wakhe ade ungibuza wona ekuthenini mina no president yini esichithisa isikhathi ndawo, but before ngize ngifike lapho ngizoqala ngichaze ukuthi mina no president sazana kanjani. Okay. Sihlangana kanjani no president? Awuyinaki sizwe ke manje. Mfethu mina ngihlangana no president bra wami bengise high school. All right. High school kasi ngangise ngiyoqeda grade 10. Yeah. High school ngase ngiyoqeda grade 10 ngangifunda nje la eThandaza yabo. So ngifika president angimazi umfethu ngangifika nje ngithi ngizothatha ama movie because mina bengile ndoda ezibukela ama movies kanti nama series yabo. Because izinto ezifana lento ade ngisho into ezifana namabhola ziyangibhora yabo. So ngathi ngingathola into ezo challenge umqondo wami. So ama series abenginika le opportunity manje njalo mangiwabuka yabo ngibuka lama mystery series ngibuka ama series intrigue lento ngibuka ama character ama behavior yabo ngibona ukuthi yazi you truly learn something out of this yabo. So ngifike president wamaqiniso mfethu ngizosenda ama movie yabo ngihamba nobuye nje umjida wasekhaya ngizosenda ama movie mangizosenda ama movie kwayikona ukuthi hayi siyawathola lawo ama movie president bengayibukela ama series bekuyindoda ama movie isikhathi esiningi yabo. Ngathola lawo lokhu nje lawo ama movie leyo kwakusuku lokuqala ngaphinde futhi ngabuya sengihamba ngedwa mangicabanga ngabuya sengihamba ngedwa yabo. Mangibuya sengihamba ngedwa president amaqiniso mayevula laptop yakhe yabo. Kuvela amathekini yabo amathekini ayekade ehlala ngakubo yabo omakhelwane bakhe yabo. Manje lamathekini mina ngiyawazi bra wami esikoleni yabo and enye lamathekini ithekene engiyifunayo yabo thina nginaleyo crush yolthanda engane le yabo ngiyayifuna ukuyigiqa kodwa manje ngiyayisaba yabo ngiyayisaba mfethu yabo. Manje mangifika kule ndoda ngayibuza mina bra wami ithini la wazi kanjani lamathekini yayibona nto ayachaza ethi hayi ingane lezi yasemphakathini uyayifuna lemshala kanje nanje hayi ijale kale la ukuyibona bona ibelela yabo dawo lo dala kudoba kancane yayibona yabo ngizazela esikoleni yabo. Hayi to cut the long story short wena Brahma yabo. So ngidlule kuleyo lokhu njani kuleyo shandisi leyo but into engizwisa no president kakhulu wena bafo ilento ukuthi njengoba ngishilo mina isikhathi ningi mfethu bengumjito oyinkuxa yabo. Mangumjito oyinkuxa bengifisa ukuthi umzimba wami ngiushintshe. So ngagcina sengi-expose into efana nokuthi okay indlela yokushintsha umzimba wakhe ekasi yabo insangu yabo lolo. So ngibhemile nje insangu mina bafo ngiye ngaba yixhwele nje alomjito ekuthiwa insangu yini yabo lamajita lawa abhema ngebreak ilamajita abhema ekseni kufiwa yabo lolo kilo majita abhema ntambama kubuya because mina benginaleyo ambition ukuthi okay ngifuna ukuncipha and ngesikhathi ngifuna ukuncipha into engangitshelwe yona ukuthi ngiyenze yini insangu yabo lolo you see. So ngesikhathi ngitshelwa ngensangu kodwa manje ngibabuka labafethi abancishiswa yensangu yabo ngibabona yazi labafethi bayancipha bra wami yabo bayancipha labafethi bra but indlela abancipha ngakhona mase sebenciphile abanye basha imlomo seleke khwehlela manje ikhwehlela yabo kugile labafethi omunye uma ukhuluma nawe ukhuluma nawe sethi mayikhuluma nawe ebusweni sekunuka ihlama la emlomeni akhe ngalo mashlampu sebheme kakhulu yabo. Ngibuye nje lokuchafu ngisho ukuthi hayi ngiyakufuna ukucipha kodwa hayi ngibe nje so dami ngizocipha ngibe kanje yebo lona ngibona ukuthi ayikwazi ukuqhubeka kanje yabo ngoba vele noma ngikhula mina bengumuntu isikhathi ningi obethanda labafethi abayigori wrestling yabo. Ngoba nje even nje nasekhaya bungifica thothi ngithwala itime ngilidlale ngezitala za wrestling ioledi nalo ngazi udideka abantu esigore dala kanje hayi babhisali kwazi silahla phezulu ngobhede yayibona ngilo mjito oyithandela ukudlala nje but nje mole lento iphola mbili sekuthenini ubugora nje mfethu nale imizimba emihle mfethu bengivele ngiyithanda ngibuka amagazini uthi hayibo mfethu abafethu bafit ba sexy bahla yayibona u intrigue nje umqondo wami because nami ngiyahala lento bese emzimbeni wami yayibona. So
ngabhema lalamadoda la khona amadoda ngischeme nawo sibhema yabo. So ngakhishwa kulawo madoda lento njalo mangihlela lade ngisho ukuthi khulunywa into useless yabo, khona abantu abayitshela basile lana njalo mase kuhlanganisa imali yensango khona abafihla imali sekuyaphuma manje sebeyaphuma bayothenga yabo. Ingidina lento because ayinayo majority yabo, inalo ukuthi ayi inokuba childish but umqondo wami unalento ukuthi hayi sewumatshe ngiya-understand mangifika endaweni okay nami kumele ngifike ngi-offer something kuthiwa sibhema insango ngihlangane ngani but nami ngizofika kube khona into engizoyibeka phezulu, angikwazi uzokhamisela abafethu ngizobhema iy'nsango zabo yabo. So ngifika-ke mina ngisuka kulaba bafethu ngibaselekile, ngiyehla ngifika endlini ka-president yabo because bese umjide engimjwayele ngijwayele ukufika ngithatha ama-movie kuyena yabo. Mangimfica ubra wami ngimfica wayese-toilet yabo, amfice ese-toilet ngiyaxaka kunuka ugwayi la endlini yabo. Ngithi mina bajoda ethini kwaluka iluzi yabo, ngwavele ngiyidoda nje vele ekhulumelayo yabo lo sasingajwayele la ngaleyo ndlela yabo. Ngiyafika endlini ndoda kwaluka iluzi nje la uthi hayi bra bengishisa iluzi la yabo use-toilet yabo. Manje ngine-stress yabo, so iluzi babe ngitshela nami ngangijwayele ukuthi hayi iluzi into engibuye ngiyishaya yabo just to decrease the pressure. Ngithi mina bra usewayibhema insangu noma kanjani nakanjani yabo. Hayi cha ayigcina nje ngithi mina hayi bra sabe sothenga insangu yabo. So ayisahamba-ke lo president sayothenga insangu, sathenga nje o-5 abawu-2 yabo. Sayibhema insangu ndoda bengakwazi la ngiyayigoqela yabo, ngisayifona into yokugoqa ngagoqa ngathi hayi bra basibheme senze idoti nje wensangu wedaba. Sabhema ndoda insangu yasibamba bra wami yasibamba ndoda sahleka sahleka ngitshezile lazulu ethi sahleka laze layophela usuku ndoda sihlekile yabo. So ibond yaqala lapho nomjida wamsazana kanjalo hawu ngathi mangikhuluma ngezinto ezithile hawu nendoda futhi iyafunda ngoba ngaleso sikhathi wayesa umjida osabhizi safocus kuleshandise ukuthi obtain i-degree yakhe yabo. Bengingasela umjida engimfice naye ehlalele engabhizi ngalutho empilweni. It happens ukuthi ngithe ngamfice kwi-stress nami vele nginey'nkinga zami, ngidila nezinto ey'ningi olo self-esteem ukuxa zonke lezo zinto lezo yabo. Nalamajita esengiphila nawo ngisathanda ukuhlala nawo because angi-exhaust njalo uma ngihleli nawo ayikho into e-productive esiyikhulumayo yabo. Umuntu uzongitshela ngokuthi hey libonele yathekeni eklasini umbonile umedeme and zonke lezo zinto azingi-interest yabo. So manje siyazana no-president hayi ngeke indoda mfethu ehlakaniphile le yabo, uyafunda serious ngencwadi. President bekuyindoda nje serious yabo, lamajita othi hey lamadoda acwadile lamadoda njalo bawukhuluma nale kuqhuba isigisi nje emlomeni yayibona hayi ngamqamba ngaleso sikhathi ngoba isayithanda intombi babiza uDr Love eyithanda ukuthi indoda le inothando wathi lamadoda lawa in love abakhona indoda kuthiwa uyalithanda uthando bakhuluma ngale ndoda ukuthi hayi le ndoda ubona kahle kunjalo umjida lo uyalithanda uthando. Indoda-ke yafika nalo moya nje lo osuze wamngena naye manje ngoba umbona umfethu esekanje mina abafu bengwazonda amantombazane angifuni nje ukuqamba manje. Mina sazana nje no-president ngiyawazonda amantombazane ayangidina amantombazane njalo ngihlale ngixabana namantombazane. Why indaba yini ekwenza uzonda amantombazane angaka? Izwake bafuthi isuke lapho lento. Sure. So mina bengumuntu esikhathi esiningi ekhaya ube nenkinga ne-old lady. Okay. Yabo lo nto ngingasho ukuthi okunye kuqhamukela vele from that wound ukuthi okay i-old lady bekuyilowo muntu obeyingxenye empilo yami, so wesifazane ngafile ezifo kunama-disappointments amaningi awenzile empilweni yami yabo. Nami benginaleyo resentment vele wathi abantu besifazane ukuthi abantu besifazane nje bangidina because vele nasekhaya umuntu wesifazane okuqala engimaziyo oyi-old lami besinebond naye unalo ukungidina yabo. Ngikhuluma ngomjeli lo wa-5 years ago, ngikhuluma manje ngikhuluma manje, ngikhuluma mina nje before ngihlangane lo president. I-president indoda yayilungele bandla, isontela, ifundela, ithandela intombi nje futhi wahlonipha amantombazane yabo. Kuze kufike indoda eyimina enkunzi yasenta indoda kaSathane yafika umfethu uyamfaka lo moya omubi lo ukuthi amantombazane naye-ke agcine seyibona lento engangigcine ngiyibona kuona yabo. Noma ngeke ngithi isizathu sonke siqhamuka from i-hate so isikaningi naba for mina ngiyindoda eshelayo ngeke kufihle lo. Mina bengiyindoda nje eyifakayo yabo, ewashelayo amantombazane yabo. Washela amantombazane ngiwashela amantombazane but ngasonke isikhathi amantombazane abalale nto wena abafo mangiwashela intombazane ayikwazi ukuthi wena abafo uma ukadishela nje ibe nalo ukuthi ibe polite uthi okay hayi ngiyamfetha ngikho interested
hayi mfethu angithandi ukwazi noma kanjani kuphelele lapho. So in most of the cases mangishela amathekeni mina in most of the cases amathekeni abe nawo leyo nto ukuthi okay brutal yayibona lonto brutal amatheni ngalendlela ukuthi bikutshela straight live ukuthi hayi ngeke umompi ngizokwenzani wena yabo ufunani kumina wena yabo and ube naleyo nto ngempela uma uphuma kuleyo interaction nomuntu wesifazane uhamba broken yabo uhamba unaleyo nto ukuthi okay usuyengabaza nendlela oyibuka ngasusaba ngisho ukuyoshela intombazane ngoba manje uphuma kulethekeni isikutshela intombazane ukuthi umompi yayibona isikutshela intombazane ukuthi uyitshethu yini wena ubaleke ngani yabo ngeke uzungeze lutho mina. So ngayibuka nje lento ngayihlaziya naseclassini ngacela sengiwaphela ama details yamathini ngawahlaziya because umqondo wami obhekana ne challenge nabafa isikhathi esiningi kuba naleyo nto ukuthi okay yini edala lento yabo ngaba nje naleyo obsession ngathi mina amatheni angeke ngithi ukwanaka nje ngwahlalele ngwabukisise kahle ukuthi okay labantu uhlobo njani labantu kahle yabo because ngifika mina ngipolite ngikhama yabo because ngikhule ngitshelwe ukuthi umfana uyashela hayi nami ngithi ngiyayishelela mangifika kumuntu akwazi ukuthi angitshele kahle ukuthi okay mfethu angekho interested angithandi ukwazi noma kanjani umuntu uvela angihlinze nje mfethu yabo angidestroy umuntu angidestroy ndoda angidestroy ngihambe nami senginaleyo doubt nelo self esteem zonke lezo zinto kanjalo vele phezulu kwezipayisi enginazo namanxeba vele nginawo yayibona yabo so ngawaphela ama details yabo so mangaphela ama details naba into engiyifanda uthile mina about abantu besifazana sure abantu besifazana eBram ba realistic ba realistic ngalendlela thina ehlulayo njengamajito sibe realistic and abantu besifazana labafa ba selfish and abantu besifazana bayakwazi ukuyibeka kuqala thina lento ehlulayo njengamajito ukuthi siyenze yayibona intombazane nganganqeni mina ukuthi esikoleni ngaphandle kwesizathu yabo thola ukuthi kunamajito ekwaziwa mhlawumbe lamajito aphuma emakhaya right lamajito asonke ezikoleni ayagqoka yabo lo mjida nje uzovela athola irespect and mina lo mjida ngimbunga ngalendlela lambuka ngakhona because thina sama out sure yabo nginalento uthi hayi phela usiphalo yabo lo akekho special nginami ukuthi uphuma kubo right okay abazali bakhe bamgqokisa zonke lezo zinto right zonke okay sabantu siyaphila sabantu nami ngiyayideserve respect yabo because nami ngumuntu yabo lonto angiunderstand ukuthi kungani kuzoba khona umuntu ozothola special treatment kube khona umuntu ozothathwa isinomi kanjani yabo lonto so ngibuke lento Bram ngibuke kuma situations amaningi nakwabanye abafitha babe approach amathekeni imphoxa imbhekisele so mina ngibe naleyo nto ukuthi hayi mina mfethu ngekugcina amathekeni ugcina wena mina ithekeli mayiza kumina ingihlinza nami ngiyahlinza hayi ngawashela bafo njalo abathekeli sure bazehlukana bayazi lo Bram esethi hayi bawuyashela nje ngiyabaleka ngoba ngothi kuphuywa lapha ithekeli kube kuthuwala lentombazane kathuwala lentombazane ezakhipha lo fucking lentombazane wayela lento ukuthi ayajwayela yayibona yabo uyajwayela phela lento uyajwayela yini uqolo ukukhuluma la ngahle ungitshela ukuthi okay awukho interested yini bele manje ngihambe mina sengiyinyeza manje yabo because mina mangifika kuwena ngifika ngesihle yabo and uyasasa amajita and amajita amaningi aya approach amathekeli because intombazane ayiveli ithuke nanoma uba yabo ile nto engidina ukuthi indaba lomjita lo lamantombazana akhulume nabe polite leke embhayizele leke thithiza leke sineke into engekho kodwa mina mangifika ngithi ngikhuluma nentombazane hawu isho okunye iveli ingijike nje isinomi kanjani yayibona into ingibhekisele engazi ukuthi nami ngisiyena umuntu engathi ngideserve respect sure so uyangidina nje leyo nto ngagcina senginevandate ukuthi okay mina namantombazane it's game time it's war mina ngiyi-enemy amathekeni I'm coming for abantombazane mina ngizofuna i-justice for abajita abantombazane nje mina lawo saba-enemies ngiyahlinza nje abantombazane sure ngizokushela impela kodwa wazi wabhayiza kancane ngiphezu kwakho sisiwami and ngeke kuphele kanjalo ngizokwenza sure ukuthi la uzohamba nje uzizwe ukuthi uhlaselekile ngempela uzosho la ukuthi hayi ngeke ngashela kodwa khona indoda engishelile namhlanje yayibona so yabantu manje angazi la ekhona nje imost yawo engawashela ngisalo amtsheli wafefeza kwabangifisa yazi labhala akadlali nengane yayibona yabo so manje ongenayo lento ukuthi if lo sengimtshelile indaba zakhe mangiyoshela omunye izofika amtshela ukuthi hey ungalingi uqome lapha ongenayo lo nto la emqondweni nanso ke bafuna into ngisafuna ukufika kuyona mina bafuna ngafika kuleli point ukuthi okay you know
right now angisenendaba nokuqonywa. Ngafika kulelo point uthi hayi senginaleyo nto into esengiyenza nje mfethu angisenendaba nokuqonywa. Yabo leyo nto because isikhathi esiningi ngibone futhi amantombazana athi ngibumbi zonke lezo zinto lezo zonke lezi angisenendaba nje ukuthi intombazana iyangivuma noma ayingivuma angisayeli yona sengiyela mina le nto ukuthi okay mangifikile nje entombazaneni ngiyatshethi ngizizwa kanjani sengiqedile. Yabo lento because into yadi ibuye ingishaya isikhathi esiningi masihleli namajita siyixoxela bewile shandisi ukuthi njalo masibuya intombazana enhle besiba naleyo nto ukuthi okay letheke nayikho ku level yakho. Lethekeni mfethu ngeziqome ithena lamajita lawa kolokishini lawa gqoka lawa gaxayo lawa mhlawumbe waba othisha abasebenza kahle. Yabo lamajita ane status nasey'koleni yabo because lento isuka kude. Yabo lonto namajita ane status nasesikoleni lawa avunyiwe nje kuthiwa hayi osiphala abadansayo zonke lezo zinto ezikanjalo abafishi nje abagqamile thothi kodwa masubalandelela kahle lakhe one physical scale like in terms of into ezibalekile ezifana nesikolo lo mjito uyaphasa akaphasi but amantombazana ayamthanda but umjita nje irresponsible umjito wazi wathi ushintsha amantombazana whereas lapho mina ngumjito wazi kahle ukuthi okay ngumjito responsible ngiyaphasa esikoleni yabo lonto ngumjita nje futhi ongenazi intombi ngidide ukuthi hawu le ntombazana ngifuna lo mjito ngoba lo mjito usenentombi vele yabo yini ngazoyithathela mina umje ibandla yabo lonto indoda vele ngena drama enakhe chaos yini ngasonke isikhathi ithanda ukuthi ilandele lo nentombi eningi ngoba phela inkingi izoba ne stress yabo lonto ekube nalo mjida futhi umjito irresponsible yabo and futhi nalezi zinto ayigqokile hayi uthe zakhe akayithenga imali yakhe uthengelwa kubo akana fakho lo mjito kufanele nami umehluko ukuthi mina akekho umuntu uhlabe ngithi okay sengithemela lawo magama kalezo ngubo lezo yabo but sama out sure yabo so ngafika kulelo point ke wena bafo ukuthi okay mina ngiyayichallenge leyo nto ukuthi khona umuntu ongekho kwi level yami yabo mina ngiyayichallenge leyo nto ukuthi khona umuntu ongekho kwi level yami so sahlala amajita ngikhombela amantombazane lento engisho ukuqala kwami ukuthi okay ngiserious manje ukuthi mina amantombazane ngiyawahlasela it's enemies game time yabo so kuba khona amajita azokhomba amajita ene low self esteem angiphila nawo so asasine low self esteem yabo ayikuthiwa ngeleya ngane leyayishelwe lo mjita lo kanje nanje wena nje mje ngeke uzuyithola futhi nje leya ngane ngeke uzuyishela yabo lona you see ngithi mina le ntombazana umuntu nje iyafana nathi mina ngayishela le ntombazana yabo thiwa ngeke uyishele bra ngeke uyishele leya ngane ishela obani balabamba abafana mami nizobona enye into namhlanje mina ngiyinkunzi mina ngirazo mina le ntombazana ngiyoyishela yabo lona so engawashela bra wami engangishela amathekeni amahle yabo labathele kuthiwa yiqhathanzipho lawo kuhamba thothi dilike emotweni ngifike bra wami nophaqa bamabachekile nginjalo ngithi mina lalela la sisi wami ngize kuwena and mina ngizokuchama ngiyakufuna ube intombi yami yayibona so leyo nto as much as ngangenza ama intentions ozivele mfethu ngiyayichallenge leyo nto but ngafunda into eningi from ukwenza leyo nto nokuxabana namantombazana noma ngangiwathuka ngiyenza out of that point of ukuthi ngiangry very deep down inside yayibona nto but ngafunda into eziningi ngafunda icourage ukwazi ukuthi ungabuka abantu ngwanaku empilweni benza kangcono kunawe noma mhlawumbe benemali kunawe ba perceive ba amagods noma mhlawumbe babone bebuka kangcono kunawe ba perceive if now ba above you or somehow they are just people like you they have their own problems yabo zonke inkinga esisafarisha bayisafarisha siyadla ukudla okugodwa siyabhosha sonke yabo leyo nto sonke sineyinkinga zethu yabo so isikhathi esiningi abantu babe nalento ukuthi abantu ngwana umuntu wenza kangcono noma unaleyo nto ukuthi umuntu khona ubuhle mhlawumbe nawo noma mhlawumbe khona ivele phosa umuntu semperceive as igod ayikho inkinga ukuthi umadmire umuntu ungamdinayo umuntu kunabantu nami ngisho ukuthi okay mangibona nje indoda efit enhle noma mhlawumbe ngibona umuntu onemali angikuphiki lo uthi hayi bra wami ufit bra wami unemali usebenzile ngiyafisa nami ukufika la ufike khona ungangilekelela kanjani mina ukuthi nami ngikwazi ukuthi lezi zinto ngibe nazo because mina mangibuka umuntu angibuka umuntu ezifu special engazuthi izinto azenzile angeke nami ngikwazi ukuzenza because njengoba imali ikhona ingavelable emhlabeni wena ukwazi ukuthi ube nemali unengqondo njenganami unezandla njenganami unemlenze njenganami unamehlo njenganami ayikho into engiyibona kuwena engekho kumina so leyo nto yangininga leyo nto ukuthi okay which means
njengoba uyenzile, which means for me also it is possible. Yeah. So akusinto engithi like it's magic like now, because when usu achieve zonke lo uNkulunkulu manje sekumele ngikhothame ngibe sicashalala, yabo lonto ngibe nalowo ukuthi mina manje hey lento oyenzile is impossible, ngizokurespect i-admiration, but at the end of the day nami nginawo lento emqondo ngihamba ngambe ngikwazi ukuyibeka kuleyo position, uma ukuthi nami serious, uma nami ngimisele, uma nami ngiyafisa ukuthi ngiyibeke lapho, yabo lonto. Sure. So ngafunda ke zonke lezo zinto mfethu ukuthi funa nje mfethu ukukholelwa kuwena, yabo, because hayi wonke amantombazane engawashela abafu, hayi ngithuka ngaleyo ndlela. Amanye ayipolite. That is when ngaqala ngashintsha ne-perception yami ngey'nto ey'ningi, yabo, because sekwesinye isikhathi bengibuye ngishela intombazane nje, kuntombazane engayishela, yabo, engifika ngaleyo energy vele sengiwulaka, yabo, sengibhodla umlilo, yabo, ngilindele vele le ntombazane izolwa nami, yabo, zonke lezo zinto ey'kanjalo. And it happens ukuthi ingane yabantu mfethu yavele ya-nice kanjani kumina. It was the first time ngikhuluma nentombazane sikwazi sibe ne-conversation now, nami ikhulume nami, yabo, nami ngazizwa ngumuntu, yabo, ngayibona kahle kahle hayi ukuthi ngumjito onenhliziyo embi. It's a matter of ukuthi ngihlangana namantombazane amaningi ngaso isikhathi mangihlangana nawo angenza mina ngizizwe less, and mina mangizizwa less indlela yami efika emqondweni yami ukuthi ngiyi-protect ukuthi nami ngi-fight back, yayibona lonto, nami ngilwe nami, yabo, ngithuka nami ngiyakuthuka, yayibona, because manje nginaleyo nto uthi hawu ngize ngokuzoshela mina. So ngadisappointeka sengihlangana leThekwini, ngaqala ngabona ukuthi kahle kahle abantu besifazane bahlukene, hayi wonke umuntu wesifazane kanjalo, yayibona, amaThekwini ahlukahlukene, yayibona, but ekubeni naye siye kanjalo ke egcina usuphela vele futhi angeke ngisingangiqonya, yayibona, angeke ngisingangiqonya phela, futhi ifact remain futhi nami iveli yami bengumjida vele ongenayo iveli leyo, bengiyinkuxa, yabo, nami so nga-understand ukuthi okay manje ngizile kuleThekwini ngakhuluma nazo zonke lezo zinto, but nami angikwazi ukuthi ngiyifake kuleyo position manje ngiyilengise ingane abantu ngithi ayiqoma inkuxa, yayibona, because nami bekuthiwa ngekwi-position yayo mhlawumbe ngiyile ntombi, nami bengifethu ngivele ngisuke ngizohlaba inkuxa nje khona abajite mahle mfethu engishela, yabo, because yilento abafethu abangayi-understand. Sure. Njalo uma ushela intombazane baningi abantu abayishelayo, so abantu abaningi mfethu banalento ukuthi impilo nje mfethu, yabo, siyayiphilela izinto enormal. Mina impilo bra wami, the reason nami ngilandela uAndrew Tate, the reason nami sitholana nje nopresident wamaqiniso, sure, is because siya understand ukuthi impilo bafi i-competition too much. Impilo i-competition too much. Mangithi mina impilo i-competition is not a matter of ukuthi mele wena uzuthi ngizofana nalomuntu straight, like for example upresident wamaqiniso ngizofana na exactly, ngeke vele ngifane nawe, uzalwanga kubo, awuzalwanga abazali abamzalile, awunayo impilo yapresident wamaqiniso. But ngazo sonke isikhathi if nizoshela intombazane, manishela intombazane, mhlawumbe upresident wamaqiniso uyayithola iThekwini, mina ngiyithola iThekwini, there's always a reason behind, yabo, there is always a reason behind for that. If you truly look at the details, discipline ngendlela uya-analyze isisa kahle ukuthi okay yini umehluko phakathi kwami nalomjida, yabo, yini ngempela yenze nentombazane yazi lo mjida ngempela yamqoma, and uzoyithola izathu ukuthi okay iloku naloku. So in most cases kahle ngokwakho ake mawucabanga ngokwakho, amantombazane asiqomela kwiziphi izathu noma kwiziphi izinto amantombazane asiqomela based on umzekelo wenzile ukuthi if upresident ezothola intombi wena ungayitholanga, izobe inezizathu sokuthi imqomela ukuthini. So ngokwakho based on your discoveries and your journey empilweni, ikuphi usukudiscoverile ukuthi amantombazane aqomela this and that and that and that? One thing mina ngiyidiscoverile angingathi one thing, many things engiyidiscoverile, sure, it takes ukuthi lo muntu osokum-analyzer kumele umazi, uyenze ne-research nje ukuthi lo mjida uphila empiloni, i-background yakhe ithini, umuntu kanjani, siphi isizathu esimenza ngampela aqonywe leThekwini, yayibona. So in most of the cases ngizobeka izinto nje mfethu ezi-worldwide, sure, because akhona ama-deep characteristics whereby thole ukuthi omunye umuntu usuyamazi ukuthi usuyabona lo mjida kahle urelaxile mhlawumbe kunami, sesingena kwi-personality lapho, because ne-personality ine-contribution, ngizokubala nje okunye, i-personality ine-contribution ukuthi okay umuntu
aqonywe eThekwini. Yabo lo personality yabo. But ipersonality siyahambisana on a deeper level, but ngizobeka nje lezi zinto lezi ezingqikithi nje lezi engisho kahle ukuthi okay lezi zinto i-primitive. Ngisho ngathiwa ulunge kanjani, ngisho ngathiwa uyi-charm njani, ngisho ngathiwa u-evil kanjani, but lezi zinto ziya-apply kona wonke umuntu wesilisa. If ungenazo iyakulimitha lawo ma-chances ukuthi okay ungagcina wena nalowo muntu wesifazane ngicina into enisiqhubekela phambili noma iya kanjani. So in most of the cases ngithe mina mangihlaziya nje mfethu from high school because into eningi i-recognize high school. Into engihlazile okokuqala amathekeni mfethu ayamqoma umjida ngenxa ye-status. Yabo. Number 1 status. Number 1 nje bafa status bafa. Sure. Yabo. Lento engisho ukuthi khona abafethu ababedansa ezikoleni, kunabafethu ababegqoka ezikoleni, kunabafethu ababeyigebengu ezikoleni. Yabo. Dide kwesikhathi hawo lento mazena thana lo mjida imazi kahle ukuthi isigebengu ngoba phela lo mjida usibamba inkunzi masiphuma esikoleni. Yini yavele yabhebha lo mjida mfethu yabo. Ngoba manje mfethu lo mjida isigebengu naye mthi hawo ayiko akekho nje right umuntu okhohlakele lo mjida usibamba inkunzi. Yabo lento mayini ivele yamthana ngoba phela wabothi intombazane ese right baningi abafana abayishiya yini ivele yathatha isigebengu. Yabo isigebengu sine status bafu. You see amantombazane ayakuthanda lento ukuthi ukuthi uthandana nayo ichome ngawo ngangitshedi thina kuphela amajidi esiyenzayo lento mhlawumbe mawubamba ithekeni enhle ube lalo ukuthi hayi bafana bami ngiyanigqeme mina ngibamba isibhacu ngibamba intombi ukuthi namantombazane ayithanda le nto ukuthi awafuni ukuthi abambe umjida lo muphi afuna la ukubamba umjida azi kahle ukuthi ufuna amanye amathekeni so ngabona lapho uthi oh kahle kahle lento ukuthi umjida onentombi eningi aleka ngoba nentombi eningi kakhulu ngisho engayidingi intombi eningi is because une status yabo amantombazaneni une status emantombazaneni amantombazane abanaloko ukuthi okay lo mjida masimqoma asimenzele umusa yabo asimenzele umusa intombazane ayifuna umvela umjida ozovuka ngayo yabo lonto ingakho mina ngi-understand mina ngumjida o-right ngiyoyiphethe kahle anginayo intombi nje yini ngathathi mina ngoba phela inkingi iyayigwema ngaleyo ndlela yabo akekho umuntu ozoleke ibangisi izofika ingithole mina ngo100% ngizoyinika sonke isikhathi sami ngizoyinikela kuyona ngeke ngicheat ngizobe ndelukile yabo kanti uyivukane ke lo uzoyichithela nje yabo ngi-understand ngoba phela umjida ufuna amantombazane amaningi yabo lo nto si ngathola ukuthi amantombazane asithanda status nawo ayathanda ukugqama you see yabo in most of the cases ngangibuka nje makufika lamajida ayigebengu ngisothi nalowo mjida noma efika noma ahlelisa amajida namajida amprioritize yabo kuthiwa ingeke usibanibani ke lo yabo ayike lo mjida mfethu hayi ngeke uyinkinga kakhulu mfethu uyayishaya inhlamvu lo mngani nami lo you see lo mjida uyawushaya ummese nje mfethu yabo lo mjida nje mfethu uphatha imandi nje mfethu yabo nabafethu banaloku umpraise even no teacher esikoleni uyabona kwi presence yakho ukuthi okay banaleyo fear naleyo respect at the same time okay hayi ngeke hayi noma besithethisa thina yabamthethe nje ngoba sobe bethethisa ngoba banale nto ukuthi bamsaba uyisigebengu uzokwenzakalisa iyona futhi yonto yenza abashana abaningi njengamanje yabo abashana abaningi bangena ebugebengwini yabo thothi uzomthola umshana usemncane yabo umshana nje obe decent zonke lezo zinto but usevele waba isigebengu usedubula abantu yabo baningi mina abashana dengikhula nabo thothi ngiyathiwa hawo lo mshana usedubula abantu yabo ngithi mina yabo usho usibanibani ufuna status lo mfanyana nje lo mncane engamphendwa uphendula hawo umfana usiyadubula hawo bese ngilandele lo mjida lo the reason edubula ngawo is because uthola leyo praise ngaso sonke isikhathi mase sebulala abantu ukuthi okay hayi usibanibani uyayithola respect because isikhathi esiningi laba abafethu mase ngiba-analyze kahle even nasesikoleni abafethu abaningi babeyigebengu kwakuyila abafethu abayidomu ababengaphasi yayingekho into esikoleni aqhama ngayo futhi kwangingabi laba bafethu ukuthi basuke emakhaya right yayibona kwakuba yilabo bafethu ukuthi mhlambe nayo beyishizilela abamnakile kwisidom yabo azikho intombi revolve around yena yabo and ngalesikhathi ephathi isibhamu ngalesikhathi elimaza abantu kube khona amehlo manje amrecognizeayo ukuthi okay hayi ngeke indoda ke le inkunzi ke namathekeni aqala benaloko ukuthi okay yabafuna ngisho ukuthi umjida mumba nje nje isigebengu kuyayithola intombi ngoba manje amantwana nalo ukuthi ngeke usibanibani uyashubisa nje intombazane ithanda nokuhamba nayo ukuthi owami yabo lento ifila protected ifila safe mayihamba nayo because iyazi vethu umjida osatshwa yabo enye izofika mhlawumbe mayisidlula mhlawumbe kade kubanjwe inkunzi bayiyeke ngoba kuyazi hayi intombi yasibanibani mhlawumbe uyafika nangebreak ayithengele izinto kade sibamba inkunzi siphuca imali zethu sezothatha usezoyithenge namakhoda yabo ngeimali zikade sibanjwa ngazo inkunzi yayibona nje so izizwe nje njenge princess yabo amathina ayithanda bafi power okay
Matheni ayithanda ipower. So ngangibuka ukuthi la majida status. Sure. Yabo, cause nami ngingaba kwi situation ne-event yenzeka nje unforeseen yabo. Ngafika late esikoleni ngigqokela ujazi yabo. Yeah. Ngangikade ijezi lami limanzi yabo. Yeah. Ngifika nje ngigqokela ujazi. So kanti mangingena egate kwi security bakholela i-security lalisigada lesa sikhathi yabo. Leli security la ngibamba kabuhlungu ngangile ngiphikisa ngeke ngilinika ujazi yabo. Yeah. La ngibamba kabuhlungu leli security. Ngavele ngaphenduka bafa isadudulana naleli security yabo. Ngisawumshaya naleso sikhathi yabo. Ngidiniwe nje kube inkinga zami. Ya naleli security langibasi laleli lizongibamba manje la kwenzakalana yabo. Saxabana naleli security sadudulala kwachwaza ingane lapha zangibuka ingane zesikole yabo. Yeah. Salanyulwa yabo. Bathi kuloya mini ngafunda something about umhlaba kuloya mini. Khona bafunga izinkuxa nginjalo. Ngicathi more than 10 amantombazana ayoleke ngibingelela ngendlela angajwayele ukungibingelela ngakhona. Yabo. Ngiyadide ukuthi kwenzakalani ngoba mina bengumjay minute ago. Yeah. Akekho intombazane engihlekelayo, ayikho intombazane nendaba nami, ngumjito ohlale ehambele izintantele esikoleni. Sure. Yabo. Lamantombazane manje asengibuka ngalamehla leke ngibingelela yabo. Isi namajita seleke ngisalethe laba face zwile kuthi ubambu. Hey benibambene ngamajazi lapha ne security hey windoda yabo lo. Yeah. Uzi kabona ukuthi na into eshala abafethu abayigebengu kahle yabo. Kusokwa amajita lawe iphilela yabo. Mhlapa goloze kanye, mhlapa xabe no auto thi lamgwaze. Mase emgwazile noma mase emdubulile. Mase kuba yilabantu la bafike bampraise kuthiwa idefethu inkunzi uyinkinga. Nagcina sebonza angeke ngisaphuma kulento because lento iyanginika ukuthi nami ngibe umuntu obalekile ebantwini. Lento nami iyangenza ukuthi ngiqhame for the first time in my life. Angikaze ngabuka amantombazana ngalendlela. For the first time in my life angikaze ngaprezwa amajita ngalendlela. Ngiyayibona so nami sengumuntu ebantwini hayi ngefethu asho ukuthi ngiqhubeke ngibenze ubugebengu ngisho ukuthi ubugebengu buyasebenza. Ngiyayibona yonke uthola status ngithola status but the only thing mina engishaya kulezo zinto ezikanjalo because nami nje ngi-approach nalama thena ngokunjalo in most of the cases ngangiwabuka ngithi mina amantombazana ngwathandisisi kahle because even nalawo mathena achwaza lezo zinto ezikanjalo masiwabhekisisa kahle ngangiwabuka ngithi mina lamantombazana lawo amagundane lamantombazana ifebe nje zamantombazana engayiphethe kahle ngiyayibona lonto kunalo ukuthi lento ngathi hlaba nalomjita lo kuthiwa dilalwa lo mjita yabo ngisho esikoleni bafo sebancane kunezinto esasifanda ziyihaba yabo ukuthi umuntu usevelwa lana abantu but ayekhona lawo mathena sasifunda na yabo ukuthi mawufunda ne10 uthi hawo thiwisi ivele yahlaba lo mjita yahlaba nalo mjini ngini mina lento mazana incane nje yabo because izinto mina zayisa serious kumina at that point in time ukuthi awukwazi uvele wenze sex. Ngiyayibona lonto isinale ukuthi sebancane mfethu isex into serious into oyichoose ukuyenza nalo sokuthi serious nasenazana ngempela yabo you see and futhi for the female ukuthi vele ihamba ilalwa nje yabo in most of the cases kwakuyilawo mathekeni into namasena athanda ubumnandi athanda utshwala yabo maye mina noma ngichwazela nginalo ukuthi I fuck very ifebe akunamsebenzi nana nginifuni ngiyayibona manje leni ngibingelela nawo la majita leke ngisalutha kanjalo amajita engiwabona ukuthi ngithanda ukuhlala nabo ngikhululeki nje yabo angisiyo umjita vele othanda ukuthi ngikhanda inkinga lengilimazana nabantu manje nengixabana nabantu kwenzeka nje mina ne-security sayixabana ngisho nami ngibimude ebhedayo sadudulana but ayikho kuleyo character yami ukuthi okay manje senzobe ngikhombana nabantu ngibambana nabantu izinkunzi nengikhiphana ayikho kumina ngisilo umuntu odala ngaleyo ndlela ukuthi manje kumele ngixabana nabantu ukuze mhlawumbe ngiyiprove ukuthi yabo ngisikhonda khona mhlawumbe ngumuntu yabo manje usespecial noma kanjani yabo but nje ipoint lami lapho nje kwaba leyo nto ukuthi okay status status nje bafo abantu bazanasithanda status yabo sure okwesibili noma nawo kuyingxenye ye-status yabo okwesibili kwakuyilweshandisi le ipower mangikhuluma ngepower ngikhuluma nge-leverage yabo bese into abantu abayivaluishayo yabo njengawo amajita lawa ayemahle yabo because akho lamajita from esikoleni esasiwazi so lamajita nje good looking amantombazana abathanda amanye amajita abashela ngebhadi ke thina sange sibe la amajita ashelwayo sisonke lapha sikwazi sibe la majita kuthiwa ndangu umjeli badla ngitholele kwalawo majita nje yayishela esikoleni thayi ngemuhle nje yabo ngiyamthanda nje yabo amantombazana amshela so lo mjita wayevele hold power because thina average yabo yena muhle ushela amantombazana thina amantombazana awafika ashela
thina njalo into esiyaziyo sazi amantombazane asinyukunya nje asijwayele amasimba akhulwe noma isinomi kanjani nathi sithatha isinomi kanjani but amajita nje mayefika hawu hayi amajita nje izinto zawo elula izinto zawo ziyashelela yayibona leyo nto you see so ngabona ukuthi kahle kahle amantombazane nje mfethu ilavarage into enepower nje power you see makukhona into okwazi ukuyenza abantu abaningi abangakwazi ukuyenza amantombazane isikhathi esiningi azohamba elabo because amantombazane ahamba ngewinayo ngake ngalisho ligama amathena athathe iwinayo bafuma ukuthi usawumuntu nje usase uhambeni lempilo yokuzakha usayigrindela usawumuntu ozama ukuhlanganisa impilo yakho usawumuntu ozama ukuhlela impilo yakho usazama ukuthi okay ngibe umuntu nami othi build value mhlambe ngithi ukuba ngcono noma ufocusele empilweni nami isikhathi esiningi amantombazane ngiyazi abe nalo vele ukuthi azokuthanda because ayikho into ungawanika yona manje so amantombazane asebenza futhi into engayifunda ngamantombazane asebenza ngemanje intombazane ayinandaba ne-future bafo intombazane ayinandaba nokuthi ubafo uyaplana uthi ubafo in 5 years mhlawumbe now i-podcast yakhe izobe isendaweni ethile thekeni izoba nendaba othi okay ngifike epagini lakho manje mhlawumbe la ku-TikTok ngabuka ubafo mhlawumbe unama-likes awu-3 mhlawumbe nama-follow elilodwa ayi ngeke yabheda lo ngeke izikulalele ukuthi mhlawumbe i-understand i-story sakuthi okay mina ngumjito ne-vision mfethu ngimjito osazama ukulungisa impilo yami ngimjito osazama ukuhlanganisa impilo yami amantombazane asebenza ngemanje yabo wena unemoto manje wena ungithatha manje ungikhipha manje ungidlalisa ehotela manje ukuthi mina uJakalase bandla siya connecta naye ngiyamthanda umuntu awuyena noma sikhuluma kumnandi ukuhlala naye but uJakalase in the now ayikho into ephathi yakwazi ukungenzela yona yabo so intombazane mfethu izokushiya yabo and ngeke iziqome ngenxa ukuthi wena awukwazi ukuthi wenza izinto zenzeke in the now because amathena function ngemanje yabo ngakho nami ngangidede uthawu lento manje vele ihamba lalo mjito omdala kanje yabo ngiconfuse but iyamhlaba lo mjito mfethu yabo iyamhlaba lo mjito ngoba lo mjito unemoto unemali kunami phelela yabo mina ngisaye njalo ngazokuthi isikhathi ngiconfusekile ngingabaza ukuthi hawu mhlawumbe khona inkinga ngami no cha nje mfethu indlela nje mfethu amathekeni adalwe ngakhona amantombazane asebenza ngemanje amantombazane athanda i-finished products bafo ingakho isikhathi esiningi whereby uzofanda nabo abantu asebe successful asebe rich asebenezinto zabo empilweni abayifanela nabo futhi abangibabuyela ama-figures afana nabo Tate bezokutshela ukuthi nabo ngekhathi zabo kade besabashana badlule through the same thing yabo i-rejection bayazi disrespect eqhamuka kumathekeni bayazi ilokhu njani i-underminance eqhamuka from amathekeni ngenxa ukuthi ngaleso sikhathi bebesayilabo bantu abasasebenza kubona so kwaba leyo nto ukuthi okay amatheni awafunctioniye nge-future amathekeni nje ayifunctione ukuthi nje mina ngifuna into ewa manje yabo ingakho isikhathi esiningi amatheni futhi nabafo ehluleka ukuthatha iy'nqumo ay'fevayo thole ukuthi ithekeni isizohamba ihambe izalela abafethu labafethu abazohamba hambe bayishiye because ayibuki deepo ukuthi lo mjita ngaphela i-capability yakhe ingahamba ifike ephi ayikubuki yona as i-compound interest ukuthi okay umjita mfethu oyiqoqile umjita mfethu ozama ukuhlanganisa impilo yakhe ngenze ngine long run noma engeke thola ukuthi izinto sezi-right manje but in a long run abo umuntu othile ozoba ngcono so nje wona nje aba nalo nto manje ingakho nomjita noma mhlawumbe sekuthi uphelele umsebenzi beshadile nethekeni isikhathi esiningi okunakusize kahle abantu abafuna ama-divorce abantu besifazane because isuke isinaleyo nto itheni ukuthi okay wena uyahluleka ukungisustain awusekho kwi-level yami awusebenzi manje isikhohliwe yonke leminyaka duloyalo wena uyinakekela yona futhi isikhathi esiningi amatheni asuke useless akuqama amatheni amost awa-useless awasebenzi yabo intombazane iyakwazi ukuthi ihlale ibe umthwalo wakho but yona once wanaleyo nto ukuthi okay umuntu ongakahlanganisa iy'nto zakhe isitori sakhe asikakahlangani complete aba nalowo nje inika ilungelo ukuthi okay wena nje urabish nje ayikho into engizoyixoxa nawe ayikho into engizoyi-interacta nawe hamba nje lapha mina ngifuna abantu abanezinto manje uzongenzelani mina ngifuna abantu abanemali nayo imali uzonginika imali ebese uyadideka ukuthi hawu lalo muntu lo ngoba nje nakubo kuyahlushekwa nje khona into engingayishela ngathi mina kini kuyahlushekwa nje wena phela ekhaya kuhle kunakini yabo wena kini kuyahlushekwa yabo wena kini kuyahlusha uma wakho uhlale ginqeya nobhiya lapha ngiyamazi uma wakho yabo lodwa you see so njalo usuzongifuna imali
uthi mina ngiyithathe phi manje ngoba nami ku-out osayihlanganisela kanje nakanje ikuphi isidingo sokuthi uzongithatha isinomi kanjani yabo kwa wena uma wakho ngiyamazi uginqana nobhisi botha uma wakho esaziwa endaweni uyayibona lonto lento osuyinika wona le pride osuyibeke lapha wazenza iwoman on top manje wazenza umuntu manje oyislay queen indlela thizena ngi-understand because akudeserve ukuthi uyibeke lapha phezulu because wena wes ngisho ukudlula mina uyayitshela mina ngiyayitshela mehlo mina ngingcola ngisho kunawe yayibona mina ngingcola ngisho kunawe wayigcina nini inyama kini anidli ngisho inyama yayibona lonto kini yayibona lonto nagcina nje ngisho ukudla inyama mina ngiyayidla inyama ngifika ngesihle kuwena ngiyayithoba ngibona intombazane enhle ngithi hayi ngifisa ukwazi nami usuvele nje uzozenza into lapha etop phezulu yayibona lonto ayolad usuzwe izozenza etop yayibona ngisibona isizathu yayibona mina bengizokushiya phansi ushilo uthi hayi ngiyamtshela mfethu hayi ngiyakubona umjito right but angikho interested bengizokuhambela but boy bosuzongidemand imali engahlaphe wena usumuntu osefigarishithe kade izinto empilweni uyangihlanyela ngempela yabo and imose yamathekeni omunye umuntu uzothi usalala kini ngazi uthi yena ulale endlini yakhe akanamuzi ulale epontshini nengane zakubo bampintshana yebo lonto isi udidizwe lena uthi amajida amshela manje useyithethe uspecial yabo so nje mina mfethu ingakho isikhathi ningi mangikhuluma namajida ngini bafethu musana ukwenza amantombazane izinto ezinkulu empilweni amantombazane abantu njenganathi zibeke wena phambili akhona futhi amathina ezahluleke ubuthi umuntu muhle uclean uhamba kahle emgwaqweni akusho kulowo muntu loyo usile ngoba khona amantombazane ayidomu and most yawo engihlangana na bra idomu most ayidomu bra idomu yebo lona so amantombazane angazi ngathi ane delusion eningi ngalento ukuthi athe manje zalazalwa nevelo vela abafethi bawashela yebo so aba naleyo delusion eningi ukuthi I deserve the best I deserve what ekubeni umuntu got nothing to offer because mina ngiya understand mbo futhi okay ukuze nami ngideserve the best I gotta have something enga offerish kumele ngibe nevelo ethile yabo you see angikwazi ukuthi ngenze ngazi ukuthi emhlabeni izinto zonke zingami yabo enye into engiyifundile futhi ngamatheli amantombazane yonke into ingawo lela dingisho ngoba selfish yabo it is very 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 unlikely ukuthi intombazane isikhathi esiningi izoyikhathaza ngawe unless yazi ukuthi khona into ezoyibenefita kuwena yabo amantombazane isikhathi into engiyibone nje mayefika ebudlelwaneni yonke into ingawo wena uzojabulisa wona wena uzonakela wona wena uzophatha kahle wona kumele uhlale ujabulise wona once yona ya unhappy noma yanenkinga zayo sekumele nina ningabe unhappy uyayibona lonto sekumele nina nibe unhappy intombazane ayinawo mina lento engiba nayo ukuthi okay mfethu ngiya understand ukuthi ubhekene nesimo esithile kwamanje okay ayizinto ziyenzeka ngizoba nawe sizedlule kule phase yayibona lonto ayinayo intombazane isikhathi esiningi lento ye reciprocation yayibona noma theke nawe nayo isikhathi esiningi lento ye reciprocation unless usumjita osenevelu yabo siya reciprocate because iyazi vele ecile ukuthi okay kuningi vele wena ozokwenzela yona yayibona lonto alright uke akumention ukuthi amantombazane the reason why ezokuqoma one of the things we mentioned is status and ukuvezile ukuthi umJ before ebe umuntu akade emkhulu ngomzimba ongena status kahle ngakubeka kanjalo so starting content was it because of status noma was it because ufuna ukushare ijourney yakho and usiza abanye abantu angifuna uqama bra wami uqala lento ye content njengoba yishilo ubafo wami sasikade ehleli naye ngamtshela mina bra wami ne iPhone yakhe ine camera clean asikwazi sivele sihlale nje mfethu yabo because lento engisho bese sivele siqalile sikwile journey yokuyi self improve because ngasheshe ngabona esikoleni ukuthi umhlaba usebenza kanje umhlaba unendaba nami ngiyoqhanyelwa kuyoze ube leyo ndaba mawukuthi ngizole ngihleli ngilinde uNkulunkulu ozoqhamuka ezulwini azongenzela izinto zenzeke so kuzomela nami ngizenza indoda engcono yabo ngaqala lapho ukwehla ke nolaka lami emantombazaneni because nga understand amantombazane manje sengiwabuka ngaphandle ukuthi ngifaka imizwa yami ngaleyo ndlela ukuthi okay mhlawumbe wrong noma abantu abambi noma abantu aba evil ngaqala ngawabuka ukuthi amantombazane nature yawo
yabo adalwe kanje kunalento esithi nje nature yabo into ongeke uyishintshe into ongeke argue nayo. So the best way wena ongayenza ukuthi wena uyibuka wena because ngaso sonke isikhathi mawuzobuka ukuthi mina ngiyarongwa, ngaso sonke isikhathi mawubuka mina ngenziwa kabi, ngumenziwa kabi, uzoloku uyi-victim. So wena kumele ubuke impilo ukuthi okay since sengibonile ukuthi okay ngaso sonke isikhathi amantombazane awangiqomi ngoba nanginayo iveli anginaso status, mina ngenze njani ukuze nami ngiyibeke kwi-advantage position ukuze nami ngihambe nami ngibe lo muntu ofana nalawo amarazo lawo lawa edlela intombi ahamba ngemoto, nami ukuze ngizodlela abashali abalandela yini. Yayibona lento easy because angikwazi ukugala nami egcina kumele ngibe nomndeni, nami egcina umfethu kumele ngihlabe, kumele ngibe nentombi yami because nami abantu besifazane ngeke igina ngiyabahalela, ngeke igina ukuthi ngiyabafuna ngiyabalangazelela bayi yabo, kumele nami ngibathole egcina umuntu wesilisa angeke ngile ngiyigoqa manje ngile ngithi bambi nje ngile ngiphija leyo gospel ngiyabanyanya, kumele ngi-understand okay bafunctiona ngale ndlela. So mina ngiyipositionana endaweni engcono ukuze nami ngizoba umuntu ozoba ne-advantage ukuze nami ngizoba kuleyo position ukuthi okay nami izinto zami nenhloso zami ngiyakwazi ngiyifeze ekugcineni. Yayibona. So aqala mfethu sinomabura sa recorder, ukurecorda kwami it was part of i-awareness, angivuqa amanga, it was part of i-awareness, but the more umuntu ekhuluma lapha ekhuluma kwelokhu njani I understood ukuthi okay the more umuntu ekhuluma ziyaqhamuka izinto ezifana nama-follow and siyaqhamuka i-status because akusibona bonke abantu abakwazi ukuthi noma bekhuluma ko-TikTok noma bekhuluma endaweni ethile baqhamu yabo. So kuyakunika ivelu lokho thina sehlangane even namanje mhlawumbe hlangana nabantu abaclose to 15 bethi hayi majitami siyanilandela bafethu qhubeka nalento esiyenzayo. Asasebona abantu abayinormali abangenavelu noma ivelu yethu singeke sithi wena bafiqale manje because besiyakha all along. Lento engisho ukuthi ziningi izinto esedlule kuzona yabo, ezinye izinto akukho simple as ukuthi okay fethu na inkomishi na ijuice yabo, kuningi sesibhekane nawo ukuze sibhide le value sibhide lama characters siyiwona nale ndlela esikhuluma ngayo, ngale ndlela esikhuluma ngakhona TikTok ayisilona iphutha yabo. Sizenzile izinto zasi-upgrade sagcina sesikwazi ukuthi sikhuluma ngale ndlela, sagcina sesikwazi ukuthi silaleleke ngenxa yokuthi besi-self improve, besifunda amabhuku azosenza sihlakaniphe njengoba sihlakaniphile manje, sihlakaniphe ngandlela sihlakaniphe ngakhona. Ukuhlakanipha kwethu akuqhamuka emoyeni, ngeke ngithi sithe mazizala kwandiza ukuhlakanipha yabona ukuthi kuyikona ukuthi phela ama quality besinawo, ngoba kusikona wonke umuntu othi maye rejectwa intombazana abona isidingo sokuthi self improve. Most yamajita futhi namade ngiphila nawo esikoleni umuntu bekuvela athi ayingeke lezi ingane yitop kakhulu, mina ngeke mfethu hayi yabo athi yitop kakhulu lezi intombi yabo lonto angasiboni isizathu sokuthi okay le ntombazane le reason ingangigqomanga ingoba ilokhu nalokhu, but mina umqondo wami ubukwazi ufocus ekutheni hayi ngeke sikhona isizathu sokuthi le ntombazane ingangigqomi. And the moment bafo ngilungisa ezinye zalezo izathu, ngilungisa umzimba wami, ngithe mase ngiqanga ukukhuluma namantombazane yashintsha interaction yami namathekini. Yabo ngabona ngempela ukuthi yazi bengiqinisile because ukuyicabanga into but ungabi neshow yayo. Mase ngifana practical existent ukuthi okay sengijimile manje senginomehlo sengakwazi ngisho ukuthi ngikhuluma intombazane ngicela inamba ngitho because mabe ngatholi ngisho inamba. Yebo lona even inamba le bekuba umzuzu inamba ngicela nginganikwanga inamba. Sengiyakwazi manje ukuthi ngifike ngithola inamba. Ngoba ikwa lo mjida lo besijiba yabo. Abantu mabefika sijima nabo kuthiwa hawu nawe uyajima njengoba uyinkuxu nje kanje nanje uyajima wena kanje nanje yabo. Ingiphathe kabi lento engazi uma nale ndoda angayitshela athi bram from now on angifuni lokho ngigoqa, ngifuna nje ube straight forward nami yabo. Ungitshela iqiniso ngomnjalo baba mangisayinkuxa bram ngitshela ukuthi ngiyinkuxa ngitshela ukuthi ngisay useless, ngitshela samele ngifocus emfethi ukuthi ngilungise ukuze ngizohlabeka nami ukuze ngizoba indoda nami ekhothe kabi because ngiyabona mfethu mangishaya amantombazane ukuthi izinto ayihambi ngendlela. Yebo lona. So wena ukuloku ungigoqa ungiduduza ubucabangela imizwa yami manje awungisizi ngalutho because egcina osuku uyangiduduza ngizizwe right, but mase ngiphuma emhlabeni umhlaba unendaba nemizwa yami, umhlaba uzongibekela into straight. Asikufuni mje uyinkuxa angeke sikubhebhe, sifuna abafana abafresh abahle awuna value. Isiphi isidingo sokuthi ngishele umjito omuhle onezinto zakho osuka kubo osuke lokushini oclean omuhle olugqokayo ngivele ngisuke mina ngizosakha wena uyinkuxa ngizophepha wena uyinkuxa nje ubothi uyayinukela awunalutho. Yabona izisho asiki izathu baba asiki izathu yabo. So MJ ngani
uthe isizathu sokuthi uqale content was to raise awareness, right? Yeah, was to raise awareness. Then must raise awareness. Yeah. For sure mawubuka lapha e-comment section. Yeah. Khona ama critics abantu bayakritika bakhuluma lokhu nalokhu kade ngibuka nje comment section yakho lapha ya. So now what makes you ukuthi uloku uqhubeka uyenze content kube kukhona abantu abangayamukeli lento le and abanye abantu abagxekayo? Yini ekwenza ukuthi uqhubeke wenze lento oyenzayo? Umkhonzi bese demngena lapho. Sure. Mina ngumjito ongenandaba nokuthi abantu bacabangani ngami. Yeah, ngumjito ongenandaba ukuthi abantu abacabangani ngami. Enye into umabura ngihloniphela yona mangicabanga since from ekuzwaneni kwethu because ekuzwaneni kwethu washo nomabura ukuthi hayi ngiyaqala ukubona indoda mina engenamsebenzi kanje ukuthi abantu bacabangani nayo. Yabo ingathi yona enye ability ekwenza ukuthi kube lula ukuthi noma amantombazane ngiwashela ngikwazi ukuthi ngifight back nami ngwathuke because nalithi ayivela kunendaba nale ntombazane. Fuck indaba le nto amantombazane maningi emhlabeni mina ngizoba fit ngizoba muhle ngizoba nemali izinto ngizozenza zenzeke. Sure. Yabo so ngilo umjita vele kanjalo bafanga nendaba. So wena ungayitshethi uyangithuka uyitshethi uyangilimaza imizwa yami uyitshethi uyangixeka but mina izinto eziningi sengizenze kakhulu kumina ngalendlela ukuthi wena mase ufika usuzozenza kumina akusazweli yabo mina ngahlala kakhulu ngayithuka esibukweni ngayibiza ngamagama ngayitshethi ngiyinkuxa ngayitshethi ngiyanuka ngayitshethi ngiyusidesi ngayitshethi ngweki yabo khona ivideo engangiyenzile nje lokho njani the truth shall set you free yabo the truth shall set you free wengikhuluma nge-self reflection engayenza ngayibuka esibukweni ukuthi okay angikwazi manje ukuthi ngiqhubeke ngizonda amatheni because amatheni ase ngixabana nabo isikhathi eside and ingxabano yami namantombazane ayipheli yabo amantombazane hlala sixabana ngaso sonke isikhathi so angikwazi ngaso sonke isikhathi ukuthi ngile ngibuka amantombazane ngiwablame ngile ngikwazonda nami khona indima engidlala ekutheni amantombazane ngithathe ngalendlela so ngaqala ngabona ukutheni kumele ngiushintshe umzimba wami kumele ngilungise ezinye izinto and ekuyilungiseni ngalezo zinto angizange ngibe umjito nice yabo enye into abantu bayigoqa ngayo abantu bayitshela ukuthi ukuze uzowenza izinto zenzeke kumele uloku uqhuquzela kuthiwa bro you can do it you know be gentle with yourself time is here be nice with yourself mina nje mfethu ngumjito wayithuka abafu ngumjito wayithuka ngahlohla nale ndoda ngathi bra ngicela ungithuke mfethu ngicela ungithuke angathi mina mangifika la kuwena ngithi mina hayi akusafani sekungconywana ebese na uvumelana nami ngokuthi hayi umngane wami phela uprotect imizwa yami ngitshele nje bra mangisipakpaku ngitshele mangisanuka ngitshele mawusangibuka la ukuthi ayike intombazana ezokuqoma ngitshele nje mfethu ukuthi nje ngumjida nje ongakasebenzi ngokwanele empilweni yabo so ngilimaza imizwa yami ngalendlela ewese so akusazweli wena mawufika ukuthi uzongithuka you are wasting your time you are wasting your time i-comment yakho ngisho ungakritika ngisho wahlangana emehlweni enye futhi i-advantage futhi engingasho ukuthi ngisizile mina abafa ngibasaba abantu yabo ukuthi manje lento ukuthi mahlangana nawe ungibuza ukukhuluma uthini lapha ku TikTok kanje mase uyitshela mhlawumbe ngizole ngishalaza ngithi hayi bhuti kunjani mina ngizokutshela mfethu lento engisuke ngikhuluma ngisuke ngiyikhuluma yayibona and uTikTok wami lo yayibona that's the first thing when you understand freedom yami leya wena uyalalela ivideo yami noma uyilaleli kukwena because angiphoqi umuntu ukuthi ulalele ivideo yami angiphoqi umuntu ukuthi ucomment evideo yami angiphoqi umuntu ulike ivideo yami so when ivideo yami uyilalela at your own risk because if umuntu osho ukuthi awathanda amavideo yami ngiblock i-algorithm ngeke ngivele ngiphinde ngivele yabo musu ukwalalela amavideo yami wadlula washiye kanjalo ungangilaleli ngisho mangithushuka nje ungabisangilalela because uyangazi ukuthi ngile ndoda vele nje ekhuluma ngalendlela ekhuluma ngakhona yayibona so ngilowo muntu nje bafongenayo lento ukuthi manje ngiya pretender ngiya actor because nginale nto ukuthi okay ubumina nje mfethu ubumina into mangayifuna ngiyifuna into mangiyithanda ngiyayithanda yabo you see so into kanjalo nje my brother ngani umbuzo wakho nguphendulile ukuthi ngichaza into eningi ngani noma mhlambe so i-criticism nje mfethu into engangikhathaza ngoba njengoba ngisho even nasekhaya uma wami ungizalayo bengicriticize jabula nohlonipho jabula nokuthi still yabo into emnandi la ukuthi umbuzo uphendula more than 5 minutes to a point ukuthi isicoverisha na imenye imibuzo kade ngizoyibuza but ke you once made a video ethi don't trust poor people so lento wawuyisho it's isuke lapho kahle la what made you ukuthi ukhulume lena because umzekelo mhlawumbe engawenza ngingathi mina
unomunye umuntu uthola ukuthi uphuwa yabo but imfundiso zakhe empilweni zi worth more than umuntu rich noma ngingathi ngendlela engayibuza nga what did you mean lo phuwa lo bukhuluma ngaye izithi ukuba phuwa lokhu kwemali noma ngabe ukuba phuwa ngenye indlela yabo what made you make that video ngizoqala ngidefine ngihlukanise mina lokho njani i-definition yami yaphuwaness because izinto zonke zi-understandeka kangcono mase usuchazile nawe ukuthi okay phuwa uchaza ukuthini kuwena if I speak about phuwa bafu ngikhuluma mina ngento enga-evolve ngikhuluma ngento estagnant ngikhuluma ngomuntu ongabhizi ngalutho empilweni yakhe you see umuntu ongazami lutho uyayibona lo muntu ohlala egadi indaba zabantu uyayibona lo muntu o desperate in most of the cases and abantu abaphuza isikhathi esiningi ukubana nakusise kahle yabo baba naleyo nto ukuthi baba yicashala lesikhathi esiningi because banalento ukuthi izinto abakwazi ukuzenzela so umuntu ophuza isikhathi esiningi uzodlala irole ukuthi abe sicashala lingakho ezokhothamela abantu abanezinto because unalento ukuthi akakwazi ukuthi azenze izinto zakhe zenzeke but umuntu ongekho ophuya aba respect abantu akaba praise akabenze uNkulunkulu akabakhothamela because nawe uyazi ukuthi okay uyangadmirisha lo muntu nami angakwazi ukuthi angigqugquzele ngifike la ngifisa ukufika khona abantu nje mfethu abaphuwa abantu abangena ambition abantu abathanda ukuba imithwalo yabanye abantu abantu abaphuwa mfethu abantu aba useless nje mfethu angani mhlawumbe ngiyachaza angazi ngachaza ngidlule ngifike lapha abantu aba useless nje mfethu umuntu onomqondo ofile nje mfethu owazi ukuthi izinto kumele enzelwe owazi ukuthi uyakhamisa athelwe emlomeni lokuthelwayo yabo into ecishe ifana le mfethu wayechaza lento ya 30 years umuntu lento evideo yakhe ayichaza ya 30 years hayi ukuthi ukhuluma ngeage specifically ukhuluma ngecharacter yomuntu ona 30 years uyayibona umuntu one character 30 years ongabhizi ngalutho yabo vele lo muntu i-destiny yakhe fucked up i-destiny vele ifate yakhe sealed uphuwa lo muntu yabo nje behlulekile wazofika 30 years nje still engazami lutho yayibona lo muntu vele nje la ebheke khona ubheke nje vele kaphuwana uzohlupheka ukwazi umuntu ukumbona nje from eqala nje la kuma age bani uthi lo mjida kahle uzohlupheka because vele unale mentality nama habits ukuthi uyakuthanda ukurelax uyakuthanda ukuba umthwalo uyakuthanda ukusizwa uyakuthanda ukuthi abe yi-victim ayikho yena into athi okay mina ngiyenzani ngesimo sami ayikho ethi into athi mina ngingenza mehluko umuntu ngaso sonke isikhathi mayebuka umhlaba umhlaba nje awumo amaphutho osibanibani amadlozi amabhadi uhlale ezoblema nje ama outside forces ayikho into ebhekana nayo akanayo self accountability umuntu ophuwa akayibuke sibuke nasho ukuthi hayi mina iphi indima mfethu mhlawumbe ngidlala empilweni yami njengoba ngistakhe kanje like ayikho mfethu like khona physical ukuthi like ingemali noma mhlawumbe ingokuthi usunemoto noma ingane leya into ephila kumuntu yabo and it is most likely ukuthi if umuntu rich vele spiritual angakaze mina ngikana umuntu ongazami lutho and abantu aba rich ngespiritual noma kuthiwa akabi izinto mhlawumbe seziphysical mhlawumbe senginemoto senginemali but uyambona umjito uthi hayi ngeke vele azoba umthwala azoba ibaggage uyakuthanda nawe uthi okay masihlanganisa into ethile uyacontributor ngisho singakabi kuleyo level yabo njengana abantu abafana no president yabo ngeke ngizihlangane naye besi right empilweni but ngazo isigaba esinalento uthi okay bra wami masithenga into seyihlanganisela yabo akathanda upresident uthi abomthwalo wami because uyangi-understand nami ngumuntu nami imali ngiyayidinga yabo lo nto njengoba nami ngi-understand nawo umuntu imali uyayidinga so masihlangana sihlanganisa amakhanda sicontribute soba u2 kube khona into esilekelelana ngayo yabo lo nto akekho ufuna ukuba umthwalo komunye abe ingcindezi komunye umuntu yabo lo so abantu abaphuwa baku-enjoy ukuba imithwalo yabo lo nto abantu abaphuwa nje baku-enjoy ukuba ingcindezi phezu kwempilo zabanye abantu bane-entitlement abafuna ukuyizamela yabo because uma umuntu ngempela capable ukuthi ayizamela asike isidingo sokuzonda abantu yabo mina mangifika endaweni bafu ngibona mhlawumbe obafu bayishisela inyama yabo mhlawumbe mina ngiyi-afford inyama angeke ngile ngihlala lapho ngizothi hayi bafethu hayi beku-right bengizokucheck nje bafu ngisathi ukunyakaza unless makuzoshona ukuthi hayi ngiyafethu sasuhlala la yabo sokunika iqatha yabo sasuhlala mfethu because ngiya-understand ukuthi okay ayikho imali engiyikhiphile la ayikho into engiyicontributile la ekugcineni kosuku nami ngifuna uma ngiphuma ngibheka le abafethu basale bekhuluma ngathi umngane wakho bese efika esidini yabo bese ugcina usuthathe ngaleyo ndlela manje mawufika ukuthi hey nangu lo mjida lo nesidini yabo seso lezi nathi sizama ke manje ukuthi ke sik-accommodate ngoba manje ngeke phela manje nawe siyabona nathi
sesizama ukuzenza abantu abalunge sithi hayi bafohlala yayibona. So mina ngisheshe ngiyisuse nje kwi situation yanyalo because ngiya understand ukuthi okay afford yayibona yonto. So ngisheshe ngiphume. So umuntu ophuwa nje mfethu uyakuthanda uba mthwalo bazofika futhi ibona abahamba imicimbi kakhulu. Yabo umuntu afike emcimbini azathi eyi asiphathwanga nje kahle. Yabo nje lapha emcimbini asiphathanga kahle entitlement. Wena uzongcwaba noma uzela ukudla. Uzongcwaba umuntu noma ubuzela ukudla namakheke notshwala. Abasiphathanga kahle. Awukho mina bafuna umngcwabe ngisengakona. Ngathi abasiphatha kahle. Ngiyahamba wanginokudla kwami ekhaya. Ukudla kwami nje ekhaya. Sure yeah. Nginokudla kwami ekhaya. Yabo lonto. Ake ngithi mangifika abantu bedla bengangiphakeli mase ngiyadina. Sure. Hayi ngizoyithulela ngiyithule ngoba ngiyazi ngizofika ekhaya ngidle. Yabo lonto see. Abangifokedi phela abantu ukudla kwabo. Yabo lonto see. So enye into engiyibona abantu abaphuwa bane entitlement bafu. And bayayithanda into zabantu abaphuwa. Bayayithanda nje into zabantu. Leyo nto ayikho ngokuthi usunemali noma usukuphi. Ingawe nje as a personality, ingawe as a spirit. Yeah. Speaking of abantu abaphuwa, you once made a video about le ndaba ka baby mama. Ukuthi mangabe out kahle you shouldn't be no baby mama nani. It is something we encounter empilweni noma into nje obukhuluma uyibuka from the third eye perspective. Angeke ngithi into engi-encounter. Ngibuke ngokwehlo nje lenyama since ngumjito wehlaziyela ujwayele ukubuka into eziningi empilweni. Sure. Yabo. And futhi into engenze le video baby mama ngale ndlela kakhulu nabafika gcizeleleke emqondweni wami. I-encounter yokugcina kunengane ekhaya ukhazini wami eyavele yakhulelwa yabo. Yakhulelwa yanengane. So ngathi mangiyibuka nje yabo mehle nengane yakhe. Ngibuka nje ikhe abanayo nengane yakhe yabo indlela abonde ngakhona le ngane. Uyabona ukuthi okay lo muntu ngeke uzumenzele ukuthi ngeke uzumhlukanise nengane yawo. Uyabonga usuke isikhathi uthi hayi ngeke. Lo muntu akasayiphileli yena. Usephilela ingane yakhe. Yayibona lonto. You see. So ngayibuka lento ngayihlaziya nabanye abantu ade behama time emphakathini yabo. Thola umuntu uzothandana nomuntu ade nemayo ingane amshada amlobo ole bathandane. Thola njalo mase sikuxatshana because siyezwa somakhelwane mase sikuxatshana. Mase sikuxatshana uyazizwa izinkulumo eziphuma efana nokuthi okay ngoba nawo uvele la ekhaya ungizalwe nababa bo noma wakho usethi hey ingane yami ecwasa ngwana kuvela uyizali. So ivideo yami ukuthi mina izinto bafunga ibe brutal. Mhlawumbe kwesinye isikhathi abanye abantu bagcine sebekunzima ukuthi umuntu agcine seyilalelisisa kahle imessage ngale ndlela ukuthi okay uyayithola. Ukuthi kahle lo mjida yini la khuluma ngayo. Because mina isikhathi ngisuke ngixwayisa amajida yabo. Xwayisa amajida nje mfethu ukuthi if uzothanda nomuntu onengane bafu lo muntu lo usuke ngiyasakwazi ukunika uthando because sonke isikhathi sakhe nothando lakhe suke selifocus kakhulu kwingane yakhe. Yayibona. And lo muntu lo usuke senebond nomunye umuntu osileza because khona omunye umjito osezodlala ingxenye empilo yakhe yabo. You see. And ngendlela abantu besifazana abayinyonga khona nabafu ngizokusho lo abantu besifazana abayinyonga khona engangibabuza nje lapha kwi comment section to hayi wena uxheka kanje nanje ngoba naku umuntu ubhekene nayo ngithi uselfish umuntu esifazana ngeke. Cabangela sengiyambuza mina ngithi mina thiwa wena ke sisiwami ubunengane nje sasike siyikhiphe nje mina kwi situation unengane umfana. Ingane yakho izalile nje ubumfana iyakhula yazi ingane yakho uthi iphethe kahle yazi ingane yakho iqoqile yayibona into ifocus ile into enza iyahlanganisela yabo isiba right empilweni yakhe sikutshela ukuthi okay ma sengiyacabanga nami ukuthi okay ngidinga umuntu nami ozokulekela la endlini ozokwazi ukuthi nilekelelana naye nisizane naye la yabo ozoba umfazi wami yayibona. So kunabantu besifazane abawu2 noma mhlawumbe abawu3 bengithandana nabo yabo kulabo abawu3 khona onengane yabo noma unengane eziwu2 yabo zabanye abantu yabo kulaba ukhona abamatshitshi abantu bonke laba ngeke ngisadifana kakhulu ukuthi bahlukene kanjani labo abantu kuyaphileka nabo bonke. You see yabo kodwa lo nengane mhlawumbe nginawo ukumthanda kakhudlwana kunalaba yayibona lonto. You see wena yomzali womuntu esifazana osebela nama experience wakhulu empilweni ungayisuggestela ingane yakhe esilisa ukuthi uyazi kahle ukuthi ingane yakho ayinangane yabo ayisona isixhanguxhongo sihlanganisile empilweni izokuthathela umuntu onengane eziwu2 noma umuntu onengane nomunye umuntu wesilisa azoba unkosikazi wakwakho yayibona lonto. Ungayifisela ingane yakhe ithathe labo bantu imost yabo bayaqala bathi hayi ngeke hayi nami nje ngeke ngi-advise ingane yami uthathe umuntu esifazane onengane. Ngithi mina pho ikuphi kumehluka lento engisho uma ngithi mina amajida abangabathatha oma bengane because oma bengane bahamba nedrama bafu oma bengane bahamba nedrama yabo nje mina nje personal level bengitshela imabona namhlanje ekseni
ngizinje sengishiya mhlawumbe idrama yababa ukubuka nje ingane ngihleli naye endlini engazi kahle lengane angizali ubuso baya ama genetics abo lo muntu akusiyona iseli yami yabo leyo nto ayikho ngisho into eyodwa impression ephuma kumina ukuthi mhlambe noma ngizothi ngithi hey yabona mase kufika abantu ngithi hayi nayi intodana yami yabo and kumele umondle futhi lo muntu kumele ngimondle lo muntu yabo at the same time ngabona bamondla lapha kuloya muzi omunye yabo mase sebemondlile at the end of the day awukho udanki yabo lo phelela lapha kuphela gcike kuswabi ioni yabo ukufana uba nento zakho bafu iglass yami iglass yakhe yakho yabo imoto yakhe yakho awubonzani namuntu ngokuthi manje ngiyangena emotweni noma ngiyakuphi abantu bazothi hey umuntu akusiyona imoto umuntu akusiyona iglass ingoba wesilima ngikhuluma ngalo ngenza umzekelo yayibona lo nto ukuthi empilweni nje mfethu ngathi yonke into ngaye yakho kulula ukudiscipline ingane yakho mina makumele ngiyishaya ingane yami kwehe yami ngizoyidiscipline ngiyishaya and uma uzofika sengishayile manje nawe bafucabanga nje mfethu uthanyana noma wengane mhlawumbe ngempela uma wengane usaphumile uyabo uyafica mhlawumbe ingane igangile yabo noma mhlawumbe isikhulile isiyithekeni isiyiteenage mhlawumbe uyayibona imi nabafana uma ucabanga nga leyo ndlela ukuthi uyidiscipline then mhlawumbe bekuthiwa bekuyingane yakho ngeke kube lula even noma ngabe kuthiwa unemfundiso ezinhle kuyona uzama ukuyiprotect angeke kube lula because umama nje kokuqala uyohlala efavor ingane yakhe over wena ngaso sonke isikhathi so even noma uzofunda nje emaphepheni kuma articles ababhalayo uzobona ukuthi once wathatha ubaby mama kwaleyo mshado wenu kunzima ukuthi uhlale usebenze because lo muntu wesifazane lo uyohleze efavor ingane yakhe over wena so into engeke izibe lula yabo so ile nto engisuke ngizama ukisho wona bafa ukuthi amajida nje mfethu awafunda ukuyithanda because imessage engiyishiya mina njengonkunzi yaseNdebra wami isimple asifundeni majida umsithande asifundeni sifocuseni kuthina si self improve singablame amantombazana ukuthi indaba engasithandi noma kanjani kanjani sifunde thina ukuyinika thina uthando siba abantu abangcono ma umuntu ongcono natural mfethu izinto ezozenzakalela uNkulunkulu usebenza ngaleyo ndlela ivalue nje la ikhona abantu abakwazi ukuyideny uyalibona igolide uthi igolide liyashine wonke umuntu uyalifuna igolide njengemali imali uyayibona akekho umuntu edlulayo wonke umuntu ufisa ukuyithatha ngobani imali inevili so ingangongihlenga nje amajito ukuthi okay asifocuseni no president nomaqiniso sosirekeje amantombazana amaningi ziphukile inhliziyo zethu kuningi esingakutholanga amantombazana sasiwafisa but most yawo manje mahlangana nawo asiyisoli because impilo iwashayile most yawo not hayi mhlambe besiwafisela ukuthi ashawe impilo noma mhlambe kwenzeke kanjalo but isikhombisile lento yempilo ukuthi okay ukufocus akuthina nokuyithanda nokuyi-improve thina akuswasteli isikhathi kusenza ngaso sonke isikhathi kule kusikhuphula ivalue kule kusinyusela nama options abantu besifazane esohlangana nabo ukuthi uyohlangana nabantu besifazane esingakazi sayitshela ukuthi wesithanda nalabantu besifazane ngoba mina into manje ngiyishele last year manje mina nayo asekho kwi level eyodwa akusafani bafo isimo sempilo impilo esiphila even endlela yokubukeka you see ayisafani kuyimanje upresident hlangana netheke nje eyayimjwayela kabi mfethu esafunda le esikoleni eYunisa imthatha isinoma kanje ngithi ungazelaphi kwasha kanjani kuyimanje iyona eshawa amahloni kuyimanje iyona eshalazayo because idliwa amagama ayo because usebenzile empilweni yakhe wafocusa kuyena lo mjida ngiyamazi ubexova idaka enukisende ngiyakuphinda lo ubexova udaka enukisende sigunda namagcisi sinuka bafethu siphashile kungekho umuntu onendaba nathi yayibona lona bese manje ingane ifuna ukumbhebha ngiyakuphinda lokho manje ingane ifuna ukumbhebha yebo lonto ngiyakwazi lokho ngikubonile yebo lonto so maningi amantombazana amahle adlula lawa ayekade emthathe kancane amfunayo manje amthanda because ayambona ukuthi lo mjidi usenevalue and umdinana and ipastor ibisabuye ukuthi lo mjidi wayepassion manje ngoba amantombazana asebenza ngemanje ngeke isasho intombazane manje maye ngibuka ukuthi okay hayi lo wayinkuxa kwashakwana ngifeed ngisigora nginemali yami nginezinto zami ngisexy manje ziwa la siyakhala iyangibhebha intombazane finish and clear iyangibhebha izokhala ngani wafethe as we close up nganami I have to ukuthi ngiyibalule lento le ihlangana ne content yakho noma ngithi content yeni bafethu content yeni siyayithanda
and iyasimotivate njengathi out. Yeah. We always wished ukuthi sibe nabantu abanjengane eMzansi, but bancane mothatha ukubheka kahle abantu abangasaba ukukhuluma iqiniso. Yabo, because Andrew Tate abantu bale kude, but la eMzansi nje as a whole ba few abantu abakanjalo. So kunomjida, kunentwana encane ekhulayo elikhuluma iqiniso, but for sure esikoleni bazoyisuppressa because yazi system ukuthi kanjani. Intwana ibukela kwena ibukela kumJ uzokutshela ukuthi kune comment section ezokhuluma ngenye indlela makhuluma iqiniso, kunomzali ozosho kanje mangabe ukhuluma iqiniso. Ungathini kumuntu okanjalo ukuze naye angagcini esefana nabanye abakwi system? Mina bafo engingakusho kulowo muntu okanjalo ikona ukuthi ungabalaleli nje abantu ongayifisa impilo yabo. Zama ukuthola ngaso ngesikhathi abantu ngisho sekuthiwa abekho kone physical scale because nathi sizobona abantu abafana noTate because there were points in time nami ngingaba sengisho ngiyayiyeka lento. Yabo, there were points in time whereby njengoba ngisho kuningi bafo khona la mina ngise ngafisa ngisho ukuyibulala because benginaleyo nto okay abantu abangi-understand yabo up until ngize ngihlala nomngane nami lo upresident wamaqiniso ngakwazi ukuthi okay ngibekezele ngagcina ngiphule out through izinto eziningi njengoba manje sengikwazi ngikhulume ngikhuleke ngihlekele kanje uzodide wena uthi mhlambe impilo ibimnandi ola lo. So into engayisho nje mfethu uzama ukuthi uthola abantu abazozama ukuthi bakwamukele ngendlela yona mongabatholi thola abantu abafana nathi. Yabo sikhona kwi social media mfethu. Sizoleke sikhona. Yabo sizoleke sibahlaselile nje mfethu yayibona nje. So uthola abantu abafana nathi usilalele nathi sizozama ngayo yonke indlela ukuthi sibe abantu abawese okudlula lokho ukuze sonikhombisa ukuthi bafethu izinto emhlabeni ziyenzeka. Yabo, because more than about content, more than just about awareness. Asifuna ukuthi namfethu sidayisela abantu iphone call. Sinitshela ukuthi empilweni enza ukuthi kodwa lento abantu bangayiboni kuthini. Ngifuna mina bafo umuntu masimtshela ngobugora abone ubugora kuthini. Masikutshela ngemali usibone imali sinayo. Masikutshela ngokuthi empilweni abantu besifazane kanje nanje zikhona intombi ezinhle ezikulendile usibone sinentombi ezinhle. So nathi bafethu sine pressure sinengcindezi yayibona lonto silwa ngayo yonke indlela ukuze nani singani disappoint ukuze sonikhombisa lento esikhuluma sikhuluma amanga sikhuluma iqiniso. Mina into engingayisho nje kumuntu kanjalo mfethu funa nje bra wami ukuthi uthola izinto ezokwazi ukuthi zigqugquzelwe phambili, but more than anything uthola abantu because ngisasho namanje kunzima ukuba strong uwedwa. Kunzima bra ukuba strong uwedwa. Zama nje ngayo yonke indlela ukuthi ubathola abantu. Yayibona monse abekho babheke internet abazokwazi ngaso isikhathi mawufikelela lawo moment ongabaza ufikelela lawo moment ozizwe ngazi ukuthi into eyikhulumayo kusasayona because baningi abantu abayilimi and baningi abantu abazobe kusurroundile abazokwenza ufeel as if uyiphutha ngaloku ukuthi ubele umuntu oyena. So wena zama ngayo yonke indlela ukuthi zi-isolate naleyo zi-associate naleyo energy leyo ezama ukuthi at least ibe inhlansi ekhombisa la uya ngakhona noma ungeke uthi uzozama ukuzenza mina ungeke impilo yami uyiphile njenganami ungeke yonke into mina engiyishoyo mhlawumbe ibe yiqiniso lakho, but akube khona abantu abafana nami ozobalalela abazokwazi ukuthi at least kube khona leyo fraction abakwazi uyi-understand ngomuntu oyena abazokwazi ba-connect nawo ngaleyo ndlela ukuthi okay ndoda sadlula la izinto sazobhekana nazilezi nalezi yabo kusazoba nzima ngeke ube lula, but nje mfethu ungabulahli ubuwena ngenxa ukuthi abantu bathi ngisho kuthiwa uma wakho ngisho wathiwa obhuti bakho osisi bakho ngisho ngathiwa obani nje mfethu kuthiwa intombi akumona leyo ntombazane nayo iyangabazi iyeke phansi akusiyona yakho. Yabo lonto see because I purpose yempilo mfethu mina ngokubuka kwami more than ukuba nemali nazo zonke izinto ngicathi ukona ogcina ukuthi impilo yakho iphile ngokweqiniso ebese uthola abantu abazokwamukela khona unjalo ibona budoda kumina. Yabo sengingawa nemali ngibe nezintombi eziningi but akusibona ubudoda lobo for mina. Ukuba indoda for mina into engijabulisa noma sengisethuneni ngumJ ukuthi mina ngibe umJ ngaphila impilo yami ngokuphelele ngaba neqiniso kumina ngabathola abantu abangamukela ngoba netheni mangiyitholile ngisho kuthiwa ngiqhambela amanga mhlawumbe ngafake ngayinika imali ukuze ngibe nayo noma mhlawumbe ingibele nengane nje kuthiwa ivirgin enjani ngeke ungijabulise lokho kuyongenza ngizizwe ngisahlule because ngiyithengile ayiqhamuki ekuthenini mina ingamkelile kumina. Mina nginaleyo nto ukuthi okay
phila nje mfethu ngeqiniso nje mfethu yabo uthola abantu futhi abaphila ngeqiniso ibona bazokubekela umhlahlandlela ubalandele ukholelwe ube nenkani yabo kubantu abayilima ube uvume ukuthi uzoba lo muntu ozokuthiwa akatsheleki ilo muntu ekuzothiwa ihlongandlebe ekuzothiwa ina kade ngiyawazi lawo magama kade ngangitshotha ngitsheleki ngingane engezwa uma wakho wabula amathumbu kwasha kanjani anginamsebenzi kodwa kusaya ngisexy yabo so ile engizama ukuyisho nje kunina abafethu ukuthi iba yomtshito onenkani nje brawa uyimela into yakho ngizokuthi ekhaba hamsani nayo uyimela into yakho ebese ufunda ukuthini kulwe ngayo yonke indlela ube independent ngoba neqiniso akwazi ukuliphila ungekho independent true ngeke uliphile iqiniso ungekho independent because mawusa dependele komunye umuntu kuyomela kuhlale kuphoqa ngaso ngesikhathi uzehlise because isurvival yakho ilele komunye umuntu ingakho kubalekile ukuthi into ehlala sipreachers no president amaqiniso bafethu enzani imali zihlonipheni jimani fundani ukuba ne high self esteem because kunzima ukucontrol umuntu onezinto zakhe empilweni kunzima ukucontrol umuntu oyithandayo kunzima ukucontrol umuntu oyazi iveli yakhe umuntu ozazi kubaleka kunzima futhi ukucontrol umuntu onabangani abayithanda abayihlonipha kunzima futhi ukucontrol umuntu onabangani abamamkelile lowo muntu loyo because akadingela utho wena akashodi ngalutho uyazazi ukuthi ubani uyazazi uqhamuka uyazazi ubhekephi so impilo yakhe ayidependele kuomunye umuntu ukuthi uthini ngayo so ileyo nto njengisho bafethu fundani ukuthi nje nani noma nisakuleyo process noma ungeke ukuthi uyikhipha manje khahlampa izimo zakakabi right ungayiforce izinto ubuye ushaye ngazo ukuthi uyablenda but deep down uyazazi ukuthi okay imission yami kuphi mawuvuka ebusuku uvula ujakalasi uvula president amaqiniso bafethu nabo abathini uma wakho mothi usakondla hayi actor nje we-oled ukuze ningene ibe nenkinga yabo okay oled okay ungalokho kanti ngiyalo xabana nalo uliyeke libe lona but wena uyazi ukuthi okay ebusuku ngiyafunda kojakalasi ngiyakhopha ngiyaqala ngizama indlela ukuthi ngibe ngcono ngibe umuntu onoba nezinto zakhe yebo lo injalo nje bra bese ujakalasi umje inkunzi yesende hayi inkunzi yesende bra mayikenye hlale ngibatshela ikenye bro any last word ongawasho to your followers and then we close up last word ongawasho nje onawo enhlizweni if engekho then futhi nawe hayi nawo ama last words ambafethu aliqinise ende zasha aliqinise ende bafowethu asisebenzeni asithandeni asihlonipheni ngoba ukuthi awukwenzi konke lokho akekho umuntu ozokusiza la emhlabeni impilo yakhe ilele kuwena konke okwenzayo nawo konke oyimisele ngakho kuzokubuyela okuhle okubi impilo yakho iyama result enqomo zakho so nje mfethu ababe busy beshona lena le bedwanguzela bedidekile emqondweni bengazi babheke baphuma but wena uhlale ezweni lakho uhlale enkosini wayisho limamahla bathi hlala enkosini ngoba enkosini wonke umuntu osenkosini uyazi direction uyazathi ubhekephi zazi nje ukuthi ubhekephi iba clear nje ngezinto ezifunayo salute ola lapho Why You Started Podcast bafethu siyabonga bese nojakalasi sazoba nayo futhi second episode engihalelayo ekamJ eka president amaqiniso ufuna ukubona ke argument so bafethu if you ngizoniphathela futhi izinto ekanje bafethu so just make sure you subscribe just make sure you like sibonge nazoke salute sure that's 1 hour